Thank you. Greetings, saints, in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so very much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. Thank you so much, Bazalwane. Thank you so much for tuning in. Yes, this is another beautiful day where we are joined by our esteemed guest, olana, for the first time, and I believe ukuthi maybe not for the last time. I don't know if ngokulandelayo kuzobe sekungani, ngoba phela umuntu wehlelwa yileso simo leso esimehlele ngaleso sikhathi and nge-purpose ethile futhi yaleso sikhathi. Yes, so ngikholwa ukuthi mathiwa futhi sesibandawonye, sengaba ukuthi sesindawonye futhi for another reason ngesisiko. But let me take this opportunity and greet and welcome you and thank you so much for coming, mama. Ngiyabonga, Baba Dlamini. Thank you for welcoming me to your studio. I appreciate le platform osenzele yona ukuthi sizokwazi ukuthi si-expresse. Mina igama lami ngibusisiwe wakaSishange, zalwa kaThwahla. Abantu bakwaSishange basuka phi? Abantu bakoMpumalanga, which side of Mpumalanga? Ngiyazi ukuthi anti manje makusuke kube nesibongo esithile, uyakuthola isibongo, hayi, abantu bakasibanibani basuka la, abantu basibani, into kanjalo. Basuka ba leso sibongo? Imvelaphi yabo sisuka Nkandla. Inkandla, okay. Yeah, ngeke ngizwe ngizwa kusithakazelo sakhona. KunoNkandla phakathi. But bakhona ku Bethal, Standerton. But most bagcwele eMpumalanga. Yeah, Mpumalanga. Wow. Thank you so much, ma'am. Before we start, let me just pray and believe in God for transformation and nomuntu uzobe sibuka lapha ekhaya akwazi ukuthi abe in line with into sizoyikhuluma lapha namhlanje. And we even pray for that connection nje together with our viewers at home, ukuze wonke umuntu okuba ukuthi usenkingeni ethile, by hearing such stories, abanye uthola ukuthi uNkulunkulu uyakhona ukubasiza. I used to say uNkulunkulu kwesinye isikhathi usifake ey'meni not for the benefit of us, but even for the benefit of others, because everyone who's called by God is never called by himself, is never called for yena. Wonke umuntu onobizo akanalo ubizo for yena, but unobizo for abantu abanye. So hence we always say awukumfula okwazi ukuphuza amanzi awo and asikho isihlahla esidla ama-fruit aso. So when you are called, you are called for others. Njalo. As nabanye ababiziwe, them are called for us. So uma unobizo, uNkulunkulu uyifakile lento, maqede uthola ukuthi ayikusizi wena kodwa isiza abantu, eyosiza wena ikwabanye abantu. Njalo. Hence we need each other. So let us pray, mama, and we believe in God for today's session ukuba izobathinta abantu ngendlela ebathinta ngayo, yilowo nalowo akwazi ukuthi azisondeze eNkosini. Amen. Baba wethu oyingcwele, siyakubonga futhi siyakudumisa nangaleli thuba osiphe lona lapha namhlanje. Nkulunkulu, lokufanele udumo nezibongo zingezakho. We have never seen such a great God like you. We pray, oh God, that even in this situation, even in this session, we pray ukuba kungaveli amagama ethu, kodwa makuvela amandla akho phezu kwezimo zonke. Sikubonile ke, Nkosi, usukweza imifula, wasukweza amagquma namathafa, maqede wasifunza indumiso entsha. Baba, nakulomzuzu ke sisondela kuwe ngokwazi ukuba siza kuwena njengobaba wethu. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, we pray that we understand even times and seasons in the name of Jesus Christ. Baba wethu onamandla, we even pray, oh God, in this session ukuba kuvela amandla akho, uNkulunkulu wethu oyingcwele. uNkulunkulu wethu onamandla, sezwa ngawo sukela kudala emandulo, sezwa ngawe ngokhokho nomkhulu bethu. Kuze kube namhlanje, sibonga ukuthi usasewuye lowo Nkulunkulu ongajiki, ongaguquki. Noma ikhathi ishintsha iguquka, kodwa wena lokhu umile. Baba wethu oyingcwele, wena futhi uwo wakhanda izikhathi, maqede wangabe usalimithwa yizikhathi. Wasikhanda isikhathi, wasuphuma kusona, waphila ebuNkulunkulwini bakho nasemandleni akho, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We even pray ke, Baba, for this session ukuba mayiveza amandla akho, ibuyise ithemba nakulona osibukelayo ekhaya, imqinise uNkulunkulu, azithuntutha phakame egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyamemezela namhlanje, uNkulunkulu othwengcwele, akekho owazalwela ukuba aphile impilo ephansi. Baba wethu, siyathandaza, uNkulunkulu othwengcwele, mupha amandla nalona osophelelwe ngamandla, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray in Jesus' mighty name, O Lord, we thank you. Amen. Amen. Mama, thank you so much for coming once again. Thank you so much. Siyabonga kakhulu, bazalwane. Let me also acknowledge you nonke lapho enikhona lapha emakhaya. And don't forget, we are meeting in, oh Nkulunkulu wami, we are meeting in Soweto, Dlamini Multi-Purpose Hall. Siyobe silapha na eSoweto, Dlamini Multi-Purpose Hall, ngomhla ka 31 October 2026. Into engenza ukuthi 2026, ngenza phela omunye umuntu othi uhlangana nale video after 2 years, agijima lapha eDlamini sekudlulela usuku. So 31 October 2026, as you can see ama details lapha down on your screen. So thank you so much. Asingene straight enkulumeni yethu namhlanje. Angithathe ke leli thuba, njengoba besimbingelele, samamukela umama lapha sinaye lapha namhlanje. Thank you so much, mama, once again. Mhlawumbe sivele singene straight enkulumeni yethu. Usibhalelile, wafika lapha namhlanje, and I love the fact that we didn't even take much of time ukuthi hayi, eish, asibonane next week, asibonane next month, asibonane after 2 months. Into yethu nje vele yasheshe yaxhuma yahlala. Usuzintroducele, mami, igama lakho, mhlambe singene straight, noma ngizothi ubufakazi, noma ngizothi story, noma ngizothi yini, kodwa nganoma ngabe yini inkosi ekuthuma ngayo kuba uthi nje pure yourself. Angithathe lithuba ngikunikeze, mama, ngendlela ofisa ukuthulula ngakhona inhliziyo yakho lapha namhlanje. Ngiyabonga, baba. Njengoba ngishile, igama uBusi and ngikhulele endaweni Standerton. Ngikhulele efamilini yakaThwala. Ngikhuliswa ugogo nabo auntie nabo babncane. So what happened, ngikhule ngumntwana into eyangenza ukuthi bese ngiyanaka ama comments wabantu nabengibona bethi nangumntana kaNankosi lo walahla umamakhe. Then I started having questions ukuthi kwenzakaleni. Nayithi ngiyalalela, bachaza ukuthi umama ongizalayo wangilahla ngiswane, wazongilahla egeyitini kwathwala thiwa khabo babami. So ngikhula nginalo knowledge and lento yayingangiphathi kahle, ingenza ngibe ne low self esteem, ukuthi why would my mom choose ukuthi angilahle? So until ngiba na 10, I think I was 10 years, ugogo or into eyenzeka maye ngilahla ne, ugogo bekasemsebenzini, so bekukhona u-auntie ekhaya. U-auntie beyangaphilanga kahle, so nabazongilahla, auntie angibone, besabiza abomakhelwane. Abomakhelwane bangithathe bayongibeka ethaveni eseduzane, ngoba kwakuyindawo ekhona babengangigcina kuyo ngenxa yesimo sa-auntie sempilo. So kwabiza ugogo ke. Gogo wabuya, kwatholakala ukuthi ngilahliwe vele lapha egeyithini. Funny enough, mase ngilandelela istory, beza bazosibika isisu ekhaya, basivuma. Sengibuza ukuthi ngilahlelwani, kuthiwa because ngangihlala ngikhala, ngihlushwa nayo indlebe le eyine infection. It ended up affecting me, ngibona ekukhuleni ukuthi ayizwe ukubhalansa njengale enye. Okay, from there ugogo ke kwayiwe ema police station, kwayiwe court, nga end up ngi-adopt ugogo. So uyangikhulisa ugogo. Mayina 10, mangina 10, ugogo afuna ukubonga abomakhelwane. I think I was 10. Naye plana that event ngalelo viki nje, kwakuzoba umcimbi omkhulu. And mind you, bogogo basindisiwe, ba ile genge yokuqala asindiswa makufika babhengo Standerton. So wayengenza umsebenzi, wayengenza itiye. Wayefuna ukubonga Ukuthi sengikhulile, abonge nabo makhelwane laba bangibutha. Unfortunately, ugogo washona kulelo viki. Mayeshona ugogo, iSaturday leyo mcimbi kwaba umncwabo kagogo. So that thing led ukuthi ifamily yami ayiwathanda amaphathi vele, ama celebration, noma ngabe into enhle kangakanani, abayithandi ngenxa yesimo esenzeka. So ngikhule ke, ngikhuliswe bo auntie, bo babamncane, babamkhulu ekhaya kithi, bebabaningi ke. Ya, ngikhulele kwifamily ena more than 10. There were 13 abantwana bakagogo. Iyobezele. So yeah, uNkulunkulu wayengiplanele ukuthi ngiye kule khaya for a reason. That's why kwaba akuzange kube likhuni ukuthi ugogo angi-adopt I see. noma umama masangilahlile, See. ukuthi bebasindisiwe and bebabathanda abantwana. So I was the last born in a way yakagogo. So kwahamba iminyaka, baqala bebalokhu bashona ke abantwana bakagogo wami. But that's not where we are. Sengina 14 years, so uyavela umama. Uyavela ekhaya, uthi uzoxolisa and ucela ukuthi ngikwazi ukumvakashela. Azange kube into easy, and I want to put it out to my family, they loved me kathwala, bangikhulise ngothando. Bengispoiled ke mina, bengiqanda, bengithandwa, so babengafuni ngami bezubuhlungu ukuthi all these years bowuthuleleni, bokuphi, uyakubona. Kwagcina bavumile nakhona, azange bavumele kube into edlula. Ngaqala ngamvakashela umamami. Umamami behlala uhlala eKatlehong, so ngaqala ngamvakashela, sengizama ukuthola ke istory lesi ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Angalikhuluma iqiniso, uyabona, athi hayi, mina ngafika ngazokuletha ukuthi uyagula, bona bakulahle egeyitini. Before uqhubeke na, ngifuna ukuthola le kamama. Uvela kanjani? Uzwe ngobani ukuthi kuphi and wafika kanjani lapha futhi ka kagogo? She knew la ngilahle khona, ngithi. Oh, okay. Yes, because umama ukhule in the same street. Bekuyi, I think it's eight houses away from la. And uyazi wathola ubani? Yeah. So into eyenzekile ukuthi umama endele end up lapha, akusiwa kaShabalala umama ngokuzalwa. Uzalwa ugogo Mahadebe. So ugogo omncane lo wakasha obekagane kaShabalala, ngathi ubeshonelwa abantwana. So angazi into yesintu, into etheni le ukuthi if ushonelwa abantwana fanele kube khona omunye, bathi imbeleko, ukuthi azobamba bakhule. So umama kamamami wanikeza usisi wakhe umntwana ukuthi azomkhulisa, and my mom was 16, mangicalculate estimately. She was 16 nakazohlala lapha kagogo. So azange ayiswe esikoleni umama. She ended up being a house help. Wagcina sebenza ezindlini. Then what happened, umama mi met this businessman, wamshela lo baba lo, not lapha kaThwala. Lapha kaThwala. Bathandana nalo baba. Lo baba ubeshadile, namabhizinisi, bene tavern, moshwari. They were well off nje family yalo baba, and i-background yakhona kunesithembu ngoba bekunendlu enkulu, kunendlu encane. They were iningi, ubuningi babo bebekhonza inyanga edumile le yathenga i-aeroplane ngamaphepha. Oh, ngiyibone, yes. Uyayibona? Yeah, ngiyibona. So bebasatshwa nje elokishini, but he manipulated my mom. Mina I understood the side la mama, sangixoxela, sengiyipheswe indaba yakhona. So umama uyazi ukuthi ungilahle lapha, kanti ungilahla lapha allegedly akusikithi. Ngithola mangiya bese ngiqala ukufunda high school, 14 or 15 years, ngizondlula endleleni ngiyesikolweni high school. So indlela bendlula kule shop yalo baba lo. Mangifika lapha eshop, ngithi ngiyothenga, lo baba lo angibuze athi, "Ubani ubabakho?" Ngimtshele, ngithi, "Sorry, so wakathwala." Athi, "Hayi, hamba ubuza umama wakho ukuthi ubani babakho." Ngithi, "Why would you say that? Why usho njalo?" Athi, "Hayi, umntwana waziwa umamakhe." I was puzzled because now sengiyabona ubabami wakathwala, he was tall and a light in complexion. Even my mom bekamude, light, mina was dark, but Beyingangihluphi leyo because ekhaya bebangithanda, bangiphatha kahle. Yeah, ungafili Bebangangicwasi. lutho. Yeah, I didn't feel that. But nasekuvela lokho, sengiyambuza umama, "Mama, kwenza njani?" Angafuni ukuphuma neqiniso. I think it took a year for yena ukuthi umama akwazi ukungitshela. Nasangitshela, uyasho ukuthi lo baba lo wamtshela ukuthi since seka pregnant yena akazingeni, unomfazi wakhe. So umama kumele abone ukuthi umsaphi lo mntwana. So eventually wayobikisisa endaweni engasiyiso. And engayithandanga ngogogo omncane obekamkhulisa. For me, ugogo was selfish ukuthi bazi bahambe banomama, ngoba ugogo naye ngakumbuza uma ngifuna ukuhlanganisa ukuthi kwenzakaleni, ngifuna ukuzwa iside la kagogo, because yena umama bekakuya, ngithi bekabekwe kuye ukuthi amnakekele. So ngithi, "Gogo, kuze kanjani?" Uthi, "Hayi, ngahamba nomama wakho, ngeme ekhoneni, wakubeka lapha egate sibona." So ugogo was selfish, bengeke azavuma ukuthi umama ahlale nami because umama bekasayisebenzisa ukukhulisa abantwana bakhe. See, see. That was the i-role kagogo. Then mangiqala ngilandelela lento, 16 years, 17 years, 18 years, lo ngimphesa umama ukuthi ngoba naliqiniso, why ungazosho la ekhaya ukuthi wena wenzanga kahle and mina ngiyaku-understand bomncane? Angafuni. Eventually, I think it was September mangine 18 years, beku-1992, weze Standerton angithole. I think angiphuma enkonzweni, epracticing, athi ngibuya kuye lo baba lo umsiya, yaziwa le family yakhona lapha. Yeah, family kaMsiya. Athi ngibuya kuye and uthi uma singahlukani nale ndaba khona sizokubona. Ufakazi bami sekutheni njengoba ngize la, ngizosho ukuthi uNkulunkulu mina ungisavile entweni eziningi for his name's sake. It was a hard journey ukukhula ngifike la ngikhona manje, but God has been on my side. So uyabona, ngisinde lapha ekulahlweni and bekuyi winter, kubanda, bekukhiza vele. And bese kuba yile yalo baba. Okay, umama ufikile September, December ngiyomvakashela, ngisebavumile ekhaya. Ngiyomvakashela, mangifika eKatlehong sekufike nabantwana baka stepfather bebavakashile, bebebuya eNewcastle. Ngiyakhumbula omunye wabo ucela umusa, I've heard ukuthi she's a medical doctor. Though ngingazange ngiphinde ngibabone after into eyenzeke ekhaya. So masifika vakashele for ama holidays wange festive season, a week before ngizolimala, kufika umngani wamama oyisangoma, besimazi ukuthi umngani wakhe. Okay, my mom would go aye kuye. Afike lo mngani angibuza athi, "Uphi umama wakho?" Ngithi, "Angimazi mina, bengicabanga ukuthi unawo ngoba most of the time akangekho la endlini, sazi ukuthi unawo." Ebaba, azange ngithuke kanje usangoma, angithuka isangoma. Hayi, ngimnyama ngakhona, the way ngimubi ngakhona. I was like, "Ngimenzeni lo mama lo?" Ngoba asazani, ufuna umama, angimazi. Inhlamba seyiyana ahambe. A week, weeks following that, I'm not sure of the date ngoba into endala le, sihleli nalama siblings wami endlini nabantwana bamamama, because I'm the first born. We were five. Usisi ongilamayo passed away, so kusele laba abanye abayi-3, but I can tell you angina relationship naye. Mama vele wangihlukanisa nabo. Even nefamily yakhe abomama ayingithandi because bathatha iside la mama. Ngizokutshela ukuthi ifikaphi. Ilanga belishisa ku-December, I think it was 20 December, shisa nje kahle emini. From nowhere laguqubala, labanika lana izulu ngamandla lana, kuthi imvula yaza ngena endlini. Seyama siblings bathi, "Hey sisi, na imvula ingena endlini," ngoba besihlele e-dining room, so angena ekitchen amanzi. Ngithi, "Asilinde imvula i-stop, sizobona ukuthi siwakhipha senza njani." Akekho umama leso sikhathi, uhambile, ngazi ukuthi ku friend yakhe. Na istop imvula, ngiphume vele, ngizama ukuthi hey, I need to rescue the situation. So ekhaya bekungana garage. Mangiphuma i-toilet, then kunama dustbin, kune dustbin nemthanyelo. Izinto zokuklina nje zibekwe lapha, besingana storeroom. Yeah, so ngithi engizokwenza, ngizoya lapha kunamaharafu, thatha iharafu ngishayele lamanzi ukuthi ehlele ngale. Azophumele ngale. Bese ngizwa ukuthi khona omunye oshayayo ngale. Ngimbingelele, ngithi mina, Ayi, ngiyezwa ukuthi nawe ukhipha amanzi, ngcono ngijampele ngapho, sizokwazi ukuthi sishaye esayidini eli-one, amanzi azoshesha aphume. Gibele lapha phezu kwe-dustbin, ngijikijela iharavu ngale, ngiye ngale next door. Vele sishaye nalo bhuti, angimazi lo bhuti wangale. Excuse me, sishaye lamanzi, vele avuleke. Nase ngibona ukuthi ayafloata on which side. Sengibuyele emuva. Nethi mangibuyele emuva, ngigibele phezu kwe-stop nonsense, bese inyawo, I think ngabeka leli la ka right. Nethi nangithi ngibeka leli lesi-2, ngashelela, shaya umshanyelo, angishanga phansi, kwadabuka ubuvirgin, kwadabuka umlomo wesibeletho. Kwakungazathi inkaba yami yadabuka, the way kwakubuhlungu ngakhona, kwakungathithi so. Nangithi ngibuka labantwana babuke mina, bayakhala. I had to contain myself. Angehla, ngizama ngizincenge, ngizwa ukuthi amanzi wafika la cishe emadolweni. Ngizama ukubuyela endlini, ngiyawezwa wona ayehla. Nangifika endlini bengableed by then. Ngithi, "Hayi, ngifuna ukulala, isibhono sami sibuhlungu, inkaba yami ibuhlungu." Buye ngilale vele ekamereni lokhuyana. I think after an hour mama ubuya, bamtshela labantwana ukuthi usisi ulimele. Nakangena athi, "Thi ngibone." Nethi mangima so, kwaphuma ihlwili ngathi ikhanda lomntwana. Emva kwaloko ngableeda, seyangibamba ngengubo, and by then eKatlehong bekuliwa lesikhathi, kulwa amaZulu. Isikhathi Kulwa ya, nabantu bama-taxi, lezo zimpi, so ama-ambulance wangangeni. Qasha umama, ngayimisa eNatalspruit Hospital. Sasa-operate by then, manje asisasebenzi, sivaliwe. So masifika esibhedlela bayabuza kwenzakaleni, ngiyabatshela, babengangikholwa, kwakungathi ngenza isitori. If babengekho labantwana, babe ngeke bayikholwe. Ya, bebezothi hayi, mhlambe khona okwenzekile. Bathi, "Yini, uchithakelele isisu?" Ngithi, "Cha, ngishaye umshanyelo phansi." "Yini, ukhiphe isisu?" Ngathi, "Sister, mina ngisindisiwe, ngiyi-virgin, angiyazi indoda, shaya umshanyelo." Bangiyeka, bangichecka vele, bangidripha. Fika udoctor naye, I think ngabo 5 6, very late. Fika udoctor naye, makangicheck, abuze, ngimtshele same story. Athi next ithi thi ngicheck or nalama nurse bangicheck na. Bafuna ukubona the extensive of bleeding. Nabathi so ngoba ngangibleeda kulama linen saver babengibeke kuwo, but nabathi ba examine, kuphume futhi ihlwile ngathi ikhanda lomntwana, size yakhona, bese ngibleeda actively. Bese bangipheka. Fika udoctor, same procedure. Nakathi uyacheck, phuma futhi ihlwile lesi-3. Same size, so bekubonakala ukuthi kune-active bleeding ekhona Ekhona. somewhere. Bese bangibhukhela ukuthi ingcono baye theatre, bayo-explore ukuthi ngilimele kangakanani. Bangi-operate, ngasayinela i-consent form because I was 18. And nababuza all these questions, my mom is there. So mangibuye theatre, bangitshele vele ukuthi kudabuka ihymen, kudabeke nomlomo wesibeletho, and abantwana ngeke ngisabathola normally, ngizobathola nge-caesar, limited to three pregnancies only. Thereafter sengiyabuya ke 18 19, yeah, oh, ngifonele ekhaya, ngibatshele. Hey, kwakubuhlungu kubo ukuthi nasazi ukuthi uyovakasha manje solimele. Fonela abanye abazalwane sithandaza nabo, hey bazalwane, ngilimele so so so. Ngithumela umalume, ngithi, "Malume, ngicela uyongibikela ku prayer group." Guess what, nakabuya umalume bathi, "Hayi, unamanga loyo, bekawukhipha isisu le kamamakhe." Yo, ngisathi ngidila naleyo, ngibuye ekhaya, ona omunye isihlobo sase, I think waseJozi naye. Hayi, lento yakho, mntana se next door washona naye, kwathi umama wakhe bekomkhipha isisu. Ngithi, "Mina bengayi ngokhipha isisu, ngilimele." Okay, fast forward, mina nomama sengilongilandelela le issue. Ngithi, "Mama, uyabona manje yile kulo muntu wakho, uthi uyokhuluma naye, sengilimele." Uthe uma singayiyeki le ndaba, khona esizokubona. So he was proud yena ngososobala inyanga yakhe. I'm not scared of that guy. You know what God did? Usosobala la khona, he knows ukuthi he touched the wrong person, because he once came eStanderton, wazoparade, hamba ngesinye isilahla somunye umfana lapha. eStanderton, naye wayogangile, batshontsha imali ka-aunty, so baqhasha usosobala, waze wazo-parade, and there were so many threats ukuthi ngizofa, but God dealt with him, ngisho amandla kaNkulunkulu. Until now anginayo i-relationship nomama. I tried to reach out kubantwana basekhaya, but bane-side elinye, kodwa ngoba sebakhulile babona ukuthi eyi, yale ingaphazu kwamandla ethu. Athi, "Yeah, you choose your side," but vele it's obvious mina nani nomama vele angeke, abuhlobo abukho. Then I met this guy ke who's now my ex-husband. Bekuyayazi puppy love nje, teenage love. 30, bengisesemncane, so mangisindiswa, sindiswe ngina 15 mina. Ngamtshela ngathi, "Hayi, mina ngisindisiwe." Sahlukana. Naye ukhulela enkonzweni yabazalwane. Sahlukana sengisindisiwe. Lokuba naive ukuthi abafana abasindisiwe ngeke bakuhethe kunale boyfriend oyishiyile, kanti bawes ngalimala, ngathola umntwana la, yabo. And I was frustrated because I was like, ngisho i-boyfriend yami engasindiswanga ayikaze ingithinte. Iyenze so. Yeah, ayikaze ngithinte. Sengizomanipulate umzalwane sofuna ukuvika, khuluma amanga, wazange alikhuluma iqiniso. Okay, ngathi hayi, ngamane ngibuyele ku boyfriend yami. So uyabona, ukubuyela kwami kuye, it was out of ukuzisola. I see. Yeah, it was not from the good place. I see. Zosho njalo, bengiyifila ngidinga sense of belonging, umuntu ozonginaka, kanti angazanga and taking advantage ukuthi hayi, naye ukhulela enkonzweni abazalwane, yabona. Sikhule kahle mina naye soyi-two, sa end up asishadile. Mase sishadile, ngiqala ngibona side lakhe, he became rich. I would pray After you for got him. married, Yeah, yeah. my ex became rich, but he was selfish. Azange share, bengashare nami, bengayazi mina i-pay slip yakhe ukuthi uhola malini or i-allowance, this housewife or how wife allowances. Ah, bengayazi mina, bekazowenza lokho akwenza endlini, but nakhona very limited. So maqeda ukungilobola, athenga i-truck cash. Nakhona kangitsheli. Yeah, my dad. Ngoba sasayina before kuyolotsholwa. Okay, nathenga i-truck. Ngithi mina, ithenga i-truck? Hayi, kini bangidurele, like bakudurele noma ngakutshela le mali incane kunale ayithatha yothenga ngayo i-truck. Ya, ukuze ngazi ukuthi kune-truck, ngazi ngoba ngathi yahlangana i-oil namanzi, into ezinjalo. Yasho, ya, ngibambe ngenhliziyo, bheka manje i-truck yami. Hawu, uthenga i-truck? Yes, uthenga i-truck, uthenge nenhloko, but into eyenzeka kuleyo truck, ikhanda, angithi akufani ama-ownership, ikhanda le-truck ne-trailer khona. Wathengiselwa le company eyi-one, but ikhanda zange bamnika ownership lakhona. Kwaba yimpi yeminyaka zama ukuthola i-ownership, yamhlula. Lo mfana wayemsebenzela wayimess up i-truck, yagcina iphukile, imile. My ex wouldn't mind ukuthi ayothenga izindlu without me knowing. Anikezwa, wayene grace azithola kwenye company yayizikhipha, so wayenalowo musa loyo, ngizosho njalo. I think about four houses. First house ngazi ngoba kudabuka amapipe ukuthi kunendlu. The other one, ingane yethu yayigula, ine chicken pox, baby, I think wayene 3 months or so. Nayigula, yambamba nayo baba, so ekuguleni kwakhe wabona ngathi uyafa, bathi, "Ya, ngiyagula, futhi mangingafa mina nazi into zami, ubheke lapha, nginezindlu." Hawu, izi enye indlu futhi. So bekuyileyo mpilo leyo. Yeah. Selfish and very abusive. Mina ngilo ngithi, "Hayi, uzoba right, uzoba right." Then there was another time, emsebenzini wakhe babe benganaki ukuthi njalo 16 December siyalwa thina endlini. It took me years to realize u16 December engamnaka ngawo, I think it was 2002, yeah. Umntana ethu wayena 9 days, angisanedish, ngijuka ukuthi ngiyoziremove ngeMonday yakhona, athi kunebraai emsebenzini and ye-function, so faneke aye khona. It's fine, ahambe, angabuyi. Ngamasa ngabo 1 am, ngizwe uhuthe egate. Nangithi ngiyalunguza, ama-blue lights phume, bathi imoto yakakho, iPolo, bengihamba ngePolo Playa, bayisho number plates SK what what what, itholakale somewhere imile. So khona umuntu ofonile wathi uworried ngoba udriver uphuma baleka, asimazi ukuthi uyephi. Ngithi ayiyo imoto yala ekhaya le. Bathi uphi ubaba wala ekhaya? Ngithi ayi, uhambile, uthe kune-function emsebenzini. Amaphoyisa athi asihambe siyo-identify le moto, siconfirm, sizokwazi sitrace. It's fine. Ngithatha umntwana, ngiphekhe ibhodlela, hambe nabo, sihamba ngevoni yamaphoyisa. Lesikhathi ngineyiditshi. Masifika lapha, ima imoto. Ngithi awu mosi, lo muntu upake ungale. Mina ngazi ukuthi uhlukene nale ntombazane. Intombazane sasisebenza nayo, yayi-clerk esibhedlela ngangisebenza kuso. And mangibona la ime khona, ngithi hayi, ufonelwe yilo baba lo, and sikhonza naye lo baba, uyayazi le moto. Okay, nasiya ngale. Ngithi mina it's fine, ngizobuya ngimbheke, cela ningibuyisele endlini. Sihambe vele, babe ne-call out delay, sengikwatile. Ish. Ngibuyele endlini nomntwana ngapha o4 ekuseni. And kulawo malanga ubeshiye isibhamu endlini because khona abantu bebelokhu bezama befuna ukugqekeza begqekeza imoto zethu, ngoba yena kaningi ubehamba ngebhasi. So ngasikhohlwa isibhamu futhi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga, ngasikhohlwa. Into yami eyithi ngifuna ukwenza sure ukuthi ukhona ngale yini kule ntombazana and ngibuye naye endlini. So ngipaki, ngithatha imoto, ngithatha umntwana, ngifike ekhaya, ngithatha ucousin wami ukuthi ngicela ungikhaphe. Sifike lapha vele, sithola ukuthi ulapha nale ntombazana. Sinokhe, sinokhe, bangavuli. Sicela umastand oyisihlobo saka ex ancenge, athi girl, cela uvule, nethi sifuna ukuthola ubaba lo khona na. Nakavula, uyazi into yaka one room, sinawuvula umbhede nangumuntu No, lapho gcwele umbhede. Ayi, kube umzukuzuku. Ngithi ngizocela umyeni wami. Ntombazane idelele, ithi hayi, uzomthola la umshiye khona. Kube yimpi, end up sekunama case. Ancenga ugirl, i-withdraw icase yakhona. Ngale ndlela ngangikwati, ngangingazi ukuthi nangikwatile ngikwata ngale ndlela leyo. Uma uganile, it's where you'll see your true colors. Yeah, le lo indlela ongakaze uprovoke ngakhona and ipain lokuhlushwa umyeni, it goes straight to the heart. Noma uhlushwa abantwana, ipain lakhona. Omunye umuntu angakuhlupha, akuthuka, akudelele, you'll be like you are able to get over it, but ele partner nabantwana. So bengikuleyo mpilo leyo. Bese siyathutha ke elokishini, yabaleka ku-ex makenza ihlazo endaweni. Sisohlala endlini yasemsebenzini leya end up ithengisiwe. Nasifika lapha, yachubeka i-abuse, phuza utshwala sisandleni ukhona. Okay, ngithola umsebenzi. Ngithi kuye emsebenzini, I was just a junior, banginike i-post, ngizo-acta and it's a political mandated post. So i-organogram bazoyilungisa in due time and my work izo-involve ukuthi I must travel a lot, so ngicela i-approval yakho ne-support yakho. Athi no, akanankinga, ngihambe ngiyosebenza. That's when I learned to drive through Joburg, Mpumalanga, Nelspruit, because kaningi besireporta e-Nelspruit, building number 8. Or and then bengiseva under iLigwa Dipaleseng supervisor lawo ma healthcare facilities. How one time ngiyabuya, ngangibuye eJozi, ngithola sekangilindile endlini phandle, paka amakari. Yabona ukuthi nalo busy ngamakari, ngathi ugeza imoto, uyalo furious, angi-understand. So angifuni kusho nami bese nginochuku. Yabona umuntu ohlukumezekayo, ugcina usonochuku. Ba provoked, yeah. Yeah, mangithi kanti bengihlushwa intombazana kuleso sikhathi leso, ingifonela ingithuki, thandana nalo baba. Angazi ithole njani lentombazana ifoni yami. Nangithi nhla lesikhathi abusy lapha, ngifuna ukungena mina e-driveway, ejardini, beka imoto la, ubusy ngenye imoto, nge three cars. Ayi, ngigcine ngikwazile ukuthi ngimncenga ayisuse imoto, abeke ifoni. Lesikhathi aqeda ukupaka le moto lapha ukuthi ngikhona ukungena, ushiya ifoni phezulu, angene endlini. Ngithathe le phone, ngithi ngifuna ukubona le ntombazane lokhu ngithuka ngoba efona nge-private number. Thatha ifoni, ngibaleke nayo, angilandele. Before ngibaleka, sibange le phone. Ya, ngigcine ngikhonile ukuthatha ifoni. Ubaleke. Ngibaleke nefoni, umntwana usemotweni nemthwalo, angithi ngibuye emsebenzini. Ngibaleke i-distance engaba i-3 kilometers, babudlamini. Ukuthi wangithola kanjani ukuthi ngingamngani wami, I don't know, because la bekuyi-couple friends, ngizosho njalo. Umyeni wami beka umngani nalo ex, beka umngani nalo bhuti lo, beku indoda yomngani wami. Bengithi umngani wami lo sisi, but I discovered sengitshelwa omunye ukuthi bebe u-ex bekajola nalo mngani wami, mina ngithi umngani wami. Mangifika lapha, then mangiceda kungena, angene naye, apaka imoto ngaphandle egeyidini, eze sekaphethe ama-extra keys wale moto engihamba ngayo, athi ufuna ukuyithatha. Vele lo baba athi, "Kwenze njani?" Ngithi mina, "Kwenze njani?" Nasilokhu sikhuluma, so yangishaya lo baba. Nakathi amlamula, ambona ukuthi lo baba uyamhlula ngamandla, ahamba emotweni, alanda isibhamu, beke licensed isibhamu sakhe, sikhokhe isibhamu, babaleke. Ngithatha umntwana kuyalibekana 2 years, now she's 23. Ngivele ngimbeke ngemva kwami ukuthi sengamane ishaye mina. Bekuntambama ne, I could see makadubula, so kwaphuma ama sparks angathi yellowish, purplish, so I could see, but ngoNkulunkulu azange ngithinte leyo nhlamvu leyo. Kodwa nabenza investigation bayithola i-cartridge yakhona kuthi yona yashaya Kuthi kuphi. yasha na- Ayi, angazi, yona yayiza straight kimi, but God protected me, azange ngithinte. Bavula icase, ngancengwa ifamily yakubo ukuthi ngimzwele ekhaya, bathi uzokubulala lo muntu. Ngathi hayi man, mhlambi uhlangahlangene, yabona. Aligcina ngicishile icala, aqhubeka izimpi endlini, ama-remarks, uzophuza utshwala. Maku-16 December futhi esukile impi. Hayi, ngagcina ngiphumile endlini, sahlukana. So I'm saying the grace of God. Sahlukana, ngahamba ngayohlala emafletini, ngamshiya vele, ngibona ukuthi hayi, ngizofa la. Uzofela lapha. Mase ngiphumile, uyangilandela. He knew ukuthi he had a soft, I had a soft spot, bengimthanda. Hayi, ngizobona abantwana, abantwana bangekho, ngakhulelwa. Bese ngisebenza private, sengiresignile, sengipregnant. Akasho kubo ukuthi I'm pregnant umntanakhe. Sengizwa mina ngo-aunty, ayibo, kudumile elokishini ukuthi wena indoda yakho bathi ekhakhakho wena umithi umithiswe yenye indoda. Ngithi ababuza umntanabo, angithi uyabasaba, akafuni ukubatshela iqiniso. He was not, bekangangimeli ke efamilini yakubo. One thing about him, bekangangimeli. Awu, sikhulisa, sakhula umntwana, azavele umntwana. Mayizovela day 10, kwashaya 10 days angaveli baba khona, vele on day number 10 sakazofuna i-DNA. Ngathi, "You are welcome, are you sure uthi ufuna i-DNA?" Ndiya, ngathi okay, ithi ngilanda umntwana. Abantu abami ke bane unique birthmark efana neyakhe in a particular place. Wathi net nakambona wazibona yena. Ngathi, "Are you sure?" Ngamvula, ngathi, "Are you sure?" Yaphela indaba. Hayi, udinga into zomntwana, yabe iphelile indaba. After that besamuvele eMiddelburg. Then ipursued ukuthi ngibe ngithi ayi, angizi wena, uno abusive wena, ngizokhona njani si right lokubonana kwethu, yabo. Athi no, fanele silungise impilo yethu, ama ngisayingena indaba yefamily yami, nawe ungasalaleli abantu bakithi. Ngithi bakithi ba wrong ngami because they were supporting umshado wami nawo, although singayenzanga, singangenanga kahle. Eventually ngivume bake transfer ngize eMiddelburg. Nangifika eMiddelburg, hayi, sifike ku May 2010, the inyanga iphela, end of May, angibizele ekamereni, athi ngicela nihambe. Njani manje but ngoba uthe ngitransfer, ungincengile for how many years ukuthi ngize la? But no, I cannot afford, you guys are so expensive. Kanti kulesikhathi mina ngilo ngihleli eStanderton, lo ngena ama message, ngathi third person engi-inform ukuthi ujola nentombazane emsebenzini. Ngithi, ya, le ntombazane ihlala few streets away from your house, la umyeni wakho ahlala khona, and bahamba bonke emsebenzini, mawungekho bahlala kwakho. Ngithi ngiyambuza, yena aphike, ngi-ignore vele, anginabufakazi. But kaningi bekathi maka-cheat, I would see either ngizobona ifoni or ngizophupha. Uma ngimtshela ukuthi ngiphupha into esososo, athi, "Hayi, wena nabangani abaningi." Ngithi, "Uyazi mina ngisihlalela la endlini, uma ngingekho ekhaya ngisenkonzweni ngilawe." So he knew ukuthi I'm not lying, just nje bekafuna ukuthi angiconfuse kulezi zinto engizibonayo. And lento yenza yenzeka isikhathi esiningi, and mase ngithi ngiyalo, uNkulunkulu wayivala. Ngaxolisa, ngathi ngeke ngisamlwisa uNkulunkulu uma ngibona into ezinje, ngiyekela. So mase sifikile ke Middelburg, kulokhu kunama trends nje, intombazane yafona, kwathini kwathini. Mina mangithi asahambi, wayesejola 99 ke, izomfonela endlini intombazane. I couldn't stand it. The other time ngathatha ifoni, ngayihlanganisa nobonto ngandlela ngangikwate ngakhona ukuthi manje so uyangidelela vele ukuthi ngibone. So bese siphila impi, impilo yempi, kuyaliswana. I'm not proud of the things I did, ngoba there was a time imoto kungasavumelanga ukuthi ngihambe ngayo, imoto zasendlini. Hayi, ngathatha amatayera ngawabeka phansi. Yema, iyahlala phansi H1, uyayibona H1? Yeah. Ya, yema ngiyinsimbi. So bekungasasimnandi and nabantwana bethu bebelimala. You were no longer yourself. Ah ah. Then the other time, 2011, ya, bese ku severe, yabona, sifike 2010, 2010, 2011, bahamba uyithenga i-Amarok, and ngizwa ngogela athi, "Baba uthi ngebirthday yakhe uyothenga i-Amarok. Baba, his money, he's got millions in his bank." Bekamkhomba ugela, and wayithenga vele i-Amarok. Buya emsebenzini nawo, sobuya ne-Amarok. Ngithi ubuya emsebenzini, kanti hayi, besabuya nasekhaya kubo, batshengisa i-Amarok. Mina ngisendlini, ngithi, "It's fine." Sixoxe naye. "Ah, ngiyakubongisa vele." Ngizwe ukuthi manje sengi-right, sengikhathela, ngisakhona. The other time agcina anginikeze le moto, bekangafuni ngidrive. Nanginike, ngithi, "Hayi, ngicela ukuhambisa abantwana ngayo ekhaya, school holidays, bahambise vele ngoJuly." Ngibadrop, ngibuye, kanti sengiplanile ukuthi la ngizocommit suicide. I'm done with this life, kuhlushwa yilo bhuti lo. Thatha amaphilisi, bengiphuza amaphilisi e-depression ngale ndlela beyangistressa ngakhona. Hlanganisa amaphilisi, phuza, ngiphuza namaphilisi amapain, sengihlala ngigula nje. Ngabamba, so sengibhalile i-SMS, WhatsApp message. Bhalela yena? Ngibhalele la bengizobathumela ekhaya ukuthi mase ngifile, Oh. these are my instructions. And ngathumela abantu abayi-2. Omunye usisi esisebenza naye, ngangithi umngani wami, kanti yilabantu abebeseduze nami, because bebabona ukuthi ngiphila a successful life, so bafuna uku-associate nami, bazothola izindaba ukuthi baphila ngani, ngoba omunye wathi, "Hayi, nina nithengisa ama-drugs." Athi, "No, umyeni wami is ukuhola kahle, uyi-foreman emine." So and then by then besahlala endlini ye-company. Ngithumele umngani wami, thathe lamaphilisi, ngithi, "Manje I'm okay, lezi zinto ngihluphe ngazo, and I'm aware ukuthi wena umpregnant ugirlfriend wakho." I got to know it ngale ndlela. Ngizothini, i-knowledge yami, angazi ngizoyibiza ngani, isiphiwo sokubona izinto. Yena bengimbonela everything, I could sense it, I could pick it up. Ngathi, "Ngi-aware ukuthi umithisile ugirl." Yo. So sengi-right, uzosala wena uchazela abantwana bethu ukuthi you failed me. Thatha amaphilisi. Wayengangikholwa, ngawathatha, so ngawaphuza wonke. Ayizange kuphela 5 minutes, I was out. Ngangizwa ukuthi sengi-drowsy. Athi uthi uyangipick up, sengithumela imessage, ngapress button, ngathumela, thumela umngane, ngathumela no umkhulu Gumbi. He was my pastor. You know one thing about Bab Gumbi ne, azange akangibuze after sengikwenzile lokuthi, "Why did you?" Zange. Incident at 2011, uzohamba emhlabeni umuntu kaNkuluNkulu kaze, but he was supportive. Waye care, afuna ukuthi abantwana bami, "How you coping? Kanjani abantwana? Is he changing?" I'm like, "Baba, change." But he was supportive and not judgmental. Thumela lawo ma messages. Nangivuka, family yami yeza and I felt like I betrayed my family. Nabafika esibhedlela bezongibona, ngoba ngawuphuza amaphilisi ngabo 7. I regained conscious, full conscious the following day ngabo 3 makufika ifamily yami. Okunye ngibe ngikukhumbula bits by bits. Ngiyakhumbula ukuthi khona la ngaphaphama ngivuswa ama paramedics bengiresuscitate ejardini. I saw two of my colleagues babemile lapho, so you could see ukuthi ugirl uhamba wayispreada le message because two of the managers were there and I never told them ukuthi nganibona. Nabazange babuye ukuthi, "Hey, we saw you, how are you doing?" So nami I couldn't go to them ngithi nginibonile. Sibhedlela ngikhumbula no psychiatrist wayezila azongibona, ngakhona ukum recognize after ifamily yami seyihambile. Uyasho ukuthi, "Hayi, bengilawe, ungitshele everything." Ngangikhala enye into ebhlungu. Oh, before that, before le ye suicide, just to show ukuthi uNkulunkulu akafuni ngami, ngi-pregnant ke lo mntana lo. Ukugcina sengihlala eGroeningstad, ngisebenza khona. Bekanokuthi ayi, ngizoza ngizonibona. Makazile ashiye ibhaki. Imnikeze imoto yami, i-Ranex. Ngahamba nge-Ranex. Le bhaki bengiyithandelani? Bengithanda ukulifta abantwana mos Kroonstad nabaya esikolweni because bekuyi amaplazi, kungana transport, ama-taxi, so ngiyazi ngizolifta abantwana abaningi manje emsebenzini. Abuye ke ayithathe ilo ibhaki, ashiye imoto yami. The other time I think I was 7 months pregnant. Maceda kuyishiya ngabo 4, afone that day, "Eish, ngikhohlwe ikhiyo zasendlini emotweni, angikhona ukungena endlini." Hawu, ngithi vele nazo ikhiyo lapha next to the drivers, lapha passenger seat, enyaweni phansi. Ngithi, "Okay, it's fine, ngenze njani?" Uthi angeke ukhona ukuziletha. Can you imagine uthi ngizilethe and I'm highly pregnant? Why couldn't he drive back? So that was a setup. Ma uzolalela ukuthi kwenzakaleni, nami angazi ngale ndlela ngangimuzwa ngakhona. I sometimes believe ukuthi ayi, uguy bekangigangile because bekumele nami ngithi ngikwazi ukushiya abantwana and ngipreg, ngidrive ngize lapho, uyakubona. But I said, "Okay, ngizoziletha ikhiyo." Ngidrive ngiphume ngiGrabbelpad ukuthi ngiyojoyina indlela yaseLeslie, ngizobamba iMiddelburg. So la kuGrabbelpad la emaplazini bengaspeed, sengabo 6, so engabo 5, yeah, ntambama. Ngishaye nje ibump encane. By then benginganama potholes angaka. Bump, imoto iyoshaya ifence on my left. Uyazi uNkulunkulu wenzani? Yathi mayishaya ifence, le tayera eliphambili laka right, laka left, on my left, labamba le draad, le draad labamba, so labamba irim, yajika imoto yabheka opposite umgwaqo, uyale yamabheka. So imoto yama kanje, angiboni mina ukuthi ngibhakephi. Into engayenza kokuqala, ngoba yavele yacisha, ngayistarta, yaduma. Ngathi so umntwana ngamuthi wadlala. Ngathi, "Okay, ngiyabonga uNkulunkulu." Ngazichecka, angilimalanga. Cisha imoto, ngaphuma, sengenza inspection. Ngiphume ngapha ka right, ngithi nathi mangithi la ngasemuva, ngathuka ngoba imoto beyemehlelweni, beyophelela, besophelela lapho nomntwana. uNkulunkulu wasisiza saphila. The kind of a person bengiphila naye. But what I want to say, noma kwenzeke zonke lezi zinto, uNkulunkulu wangigcina. Okay, kuye size sigcine sihlukene, si divorce, sidivorce 2014. Phuma endlini yena 2011, divorce was finalized ngo-2014. Sahlukana 2014, thola indawo. Ngagcina ngiphumile ngoba bekuyindlu yasemsebenzini le besihlala kuyo and on the process ukuthi uyosithengela indlu kuma suburbs aseMiddelburg, ethatha iloan. Nami ngahamba first time kose ngiyosayina ke ngoba isikwelede. Nangiceda kusayina, ngibabuze ebhenki imali, bathi, "Hayi, sekayitholile umyeni wakho." Ngabo 4 bathi, "Hayi, uthole kusayina imali." Mina bese ngiyosayina nje, but bekungenzi mahluko because Besishade in community of property. That's a disadvantage, whether ukhona or awukho. Makwenziwa isikweletu sakho, bese ngiyazibuza, shabo 5 angabuyi, 6, I don't know ukuthi yini le yathi hamba umbheke eMidwater. It's another shopping complex towards Aerorand. Thina besihlala eMineral. Angikaze ngimthole lapha, but khona into yathi hamba eMineral, uzomthola khona. Mangifika vele eparking, iparking ngase Clicks, nayi ibhaki empty lapha. Ngaphaka across the street. So zange kuphela isikhathi singakanani, wafika ugirl lo washada naye, wazomdeliver. Kwakungathi ngingajumpa lama pavement ngiye phezu kwabo. Ngema, sangimlandela, saya endlini. Kuyilezo zimpi lezo. Into eyenzeka, wagcina mithi usugirl abantwana bayi-2. Girl umithe ayi-2 ngikhona mina. Yahamba ifamily yakubo yayolobola ngikhona. So that's the life I live with the man. Okay, the last one he did, angazi if it's the last one na. 2014 15, masiceda ukuhlala la esihlala khona, besingakhiyi igate ngoba bengazi ukuthi indawo esafe, it's a safe complex. Benga expectanga ukuthi sizogangela. The other day ngiyaphuma ekuseni, mangithi ngistart imoto, ngithola ukuthi amaraba wefester aphokhiwe. Unfortunate for them, I was driving a smart car, ayivuleki ijuku. Ayisile uzoyivula ithi qhu, beyi-keyless futhi le. Risky, yeah. Yeah, so hawu, ngikhiye-ke manje igate, ngalivali fastera lasegarage. Another week babuye futhi, angigcine ngiyovula icase ngoba ngiyawabona ama-fingerprints. Nangivula icase, feedback engayithola ku-forensic bathi no, they can't interpret the fingerprints. Njani manje? They are there, you could see them. Ayihleli isikhathi eside, ngathi lo muntu bekafake iglue la ezandleni noma angasala, bathi abakhona ku-interpret. I don't know, or yiyo lento yokuthengisa ama-case. Ngisuspecta leyo yokuthengisa icase. Second incident, 2017 January, ngiphuphe ngihleli esibhakabhakeni, avele yena u-ex, hamba nalo wife wakhe. Wife wakhe, yeah. Isikhathi. Bafike bayophekha on the bank of the river, laceleni komfula. Nabaphuma, kune couple emile la. I couldn't see ubuso babo, but nangibuka istructure sabo, ngathi abantu engibaziyo, ihlobo zakhe sesinobhuti nosibari. I couldn't see them. Okay, akhulume nabo, acede yena lo uwife wakhe akhiphe i-R2, avule. So mina kwakungathi God is zooming it ukuthi ngiyibone. I saw ukuthi i-R2 le, brand new one. Ahambe ayijikijele emfuleni. So mayiceda ukuyijikijela, bese u-ex agibela phezu komfula. Nakahamba kuloku uyehla, kunama stairway, ehle, ehle, ehle until the opposite direction. Mina la ngihlele khona ngimbuke, so azoyongena lapha. Makafika ema, bese kuvuleka i-sliding door, kuvele indoda iphethe umntwana one-dread elide, owraphe ngendwangu emhlophe. Yazwa bayakhuluma, but I couldn't pick up the words. Kuthiwe kimi, no, he's been giving instruction of how to take care of this baby. Yo, angikhalanga kangaka ephupheni. Ngikhaliswa ukuthi uneglect abantwana bethu. Makaqeda bamnika umntwana, kukhuphuke futhi. Nakazondlula la, khale ngithi ungashiya abantwana bethu ngabavakasheli, uncamela kuyolanda umntwana emanzini. Wangidelela uwife. Wathi makangidelela, angizange be nempendulo. I wasn't aware. I was sitting with an angel. I can definitely tell you, Bab'Dlamini. Yam reprimand. On my left, yavele yakhuluma igama eliyi-one, lalibhekisa kugirl. U-ex azange asho nex. Wavele wathatha umntwana, wamnikeza umfazi wakhe, bangena emotweni, bahamba, baphaphama. That was 70, 2017 January. April, mntanami intombazane yaqala uyangihlupha, uyamisbehave. You know lokuthi uzomkhuza umntwana, uyashaya njengomzali. Lokho hayi kokumlimaza. Mntwana baleke. By then I think wayephuzile, yeah. 13 year old. The way abantu abami bebelimele kakho, bebemthanda ubaba and bebathanda abantu bakhe, ex bekabathanda, uyabona. Futhi banogela kuwes, bebaxoxelana, bekamxoxela into eziningi and uzozibona vele ukuthi ziyiqiniso. Mntana mangihlupha, baleka, baleka, afonele yena. By then yena he was working at Piet Retief. Because into eyenzeka before azoya khona, wa resign emsebenzini. Ngizokutshela ukuthi into yamenza resign. Fonele yena, ngathi uwife amlande, amthathe umntwana. Mina ngakusasa fanele ngi-attend ama class iJozi. Ngimfonele, baba khona umntwana uphi? Athi ngazi nga. Hayibo. Ngifonela umkakhe, athi angimazi. It's fine, fonela amaphoyisa, ungareportela ukuthi umntwana mthethisile, ubalekile, ubalekile, angimazi ukuthi ukuphi, but ngicabanga ukuthi ukababakhe. Okay, hambe ekuseni nge esikolweni. Mangise esikolweni, angifonele mina, umntwana ufuna ukungena endlini. Awu, muphi umntwana? Ngoba uthe wena umazi, zomvulela or awumvuleli? Was that kind of a person. Ithi mina ngikho, ngisesikolweni manje, uzongilinda, zomvulela mangibuye, ngoba bengingazi ukuthi uyephi. Ngimvulela umntwana, afike endlini uphethe impahla ezintsha. Awu, ngithi mina, impahla zani? Hayi, bangithengele, kunephathi yomntana kababa nge-weekend. And beyinini, 5 April or 12 April apparently. Mina mangibuka from the dream that I saw, bekubika lesithwalo silande emanzini. So kube yileyo party, umntwana vele uyahlupha laba, omunye umfana usakhula. Well, yabaza abafana bekamthanda ubabakhe, beyancamela ukuthi angakhulumi naye lo. Nathi afona, athi no, ngifuna ukukhuluma nobaba. Right, 2018 April, umntwanami ugirl esikolweni, besingekho kude ne-high school, ngangimfake etransportini. But ke ngendaba ye-peer pressure, wathi hayi mama, mina ngifuna, ngisafuna uhambe nge-transport. Bangihleka ukuthi it's a walking distance, but faneke uhambe, mawuphuma endlini uyojikela emarobhothini, jikele kwamanye, undlule ngase-fire department, uye esikolweni. So ada eni uzowalka, ngathi wenze sure ukuthi walka nabanye abantwana. Angazi-ke lo langa wenze njani, uyodabulapha ngasemfuleni indlela esikolweni, bambamba inkunzi same day April le eyenzeke bekangihlupha ngayo last year. Bambamba inkunzi, bamthathela ifoni. Uthi kwasiza ukuthi kuvele omunye ubaba, babamemeze, bathukela amaphara, babaleka. Bese kuthi ngo December wakhona, 2017 December, ngi-crossover ngekhaya mina. So babugumbi beka arrange speaker, ngikhumbula ukuthi kwakumfundisi bathi upelepele umdlalosi. Oh, umdlalosi. Ya, kwakhona ne-Glory of the Last Days, kukhona noSiya. Yeah, he was one of the speakers. So ubaba umdlalosi mayeshumayela, aquote le scripture esiku-Isaiah 59 verse 19, mangaphosese, sithi when the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord raises Raise the the standard standard. against him. Athi ubaba umdlalose lapha kule sentence kunekhoma elinye elikhona ukuthi when the enemy comes in comma like the flood, God aphakama, adeclare ubaba upelepele, a speak against death. He spoke against premature death, he spoke against the grave. Wathi ngenzeka sebalibhalile igrave with your name on it with rest in peace, but God, as I stand now on behalf of God, I stand against death le bayideclare against your life. That's the sermon I took masuka lapha. And then ngeyi-2 sesiyabuya ke, sibuye eMiddelburg. Emini yakhona u-ex bathi wafonela ekhaya, abuza ukuthi uThami uphi, that's my firstborn. Athi anti hayi, usele. Angithi bekenza ngazi athi akafuna ukukhuluma nami, uyangi-avoida, thina sihlale silo, kanti uyazi ukuthi uphezu kwamaqhinga. And kwasiza ukuthi umfana wamasala because bekamkhulu by then, I think was 16 or 17, bekasakhulile. Sifike endlini, sifike ngabo 10. Mina bengakusabi ukudrive ebusuku. Fike, hawu, se unpack imithwalo. Empthishe, sifake ebathroom okumanzi, siyahenga amavasi lapho. Then ngithi, this year I'm changing the way I'm doing things. I'm going to pray and read the word after. So ngithandaza, le side leli engicharge kule phone alina i-headlamp yakhona, bengasebenzi and it didn't bother me because kaningi bengisebenzisa ifoni. Since ifoni, yeah. Ya, ngishiya ifoni echargini bese ngithatha iBhayibheli. Nangihlala ngivula iBhayibheli, Exodus 23 verse 20: "Look, I have placed an angel before you to guide you and to take you to a place that I've prepared for you, and I will fight your enemies." Ngithi ngiyabonga Nkosi, ngilale. Net mangiswitch side lamp, kwaba ngathi kunentuthu ephakamayo. Indawo esihlala kuyo thina, ama flat ayi double story. Mangishaya lentuthu ngithi, "Eh, gwayi lashaya strong kangaka." Ngithi, "Hey, mhlambi laba baye emsebenzini abangena first watch." Kanti i-CD CD balishisa, ngithi bakulalisa ngalo. Oh. Yes, and I mean, I'm not a heavy sleeper naturally. Mangilala kube ngathi ngithi zi umsindo obengiwuzwa endlini, benguzwa lekudeni, mangizwa ama chipping sounds ch- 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 ch. Kanti ulo sigebengu ukhipha ifastera downstairs because bekunefastera belicedwa ku-replacewa, selireplace ngoJuly. But iphathi bengakawomi. Khipha ifastera, uyovula umnyango ngale kitchen lophumela egarage, uvula ifridge, uyadla, thatha ibisi, udla amakhekhe size nawo ne-peanut butter. Khona la ngaphakathi? Khona la endlini. Mina ngizwela ekudeni. Tsh, tsh, tsh. Apparently went up the stairs, mawustadisha ipattern yakhe, wakhuphuka, wacheck ekamereni, wathola ukuthi umntwana khona, umfana kamereni lakhe uyi-one, bhuti wakhe usele. Ngazathi wandlula, wachecka ukuthi nangugela ukhona vele. Uyile ebathroom, wathatha ama-under, fake esikhwameni, angene ekamereni, wathatha ifoni. Can you imagine kuba angimlalelanga uNkulunkulu, ngalala kulela side, ngangatshintsha ukwenza because bekumoya ongcwele engiguide nale scripture. I just I my see. eyes were just on it. Ngathi uNkulunkulu, okay. Ay, and ngilele mani, ngiyezwa, sengiyezwa la ukuthi angisaphefumuli ngiyi-one la, sekukhona enye i-aura ekhona la, and i-aura yendoda le. Kwakungazathi uNkulunkulu uthi, "Now it's time, vuka ke." Wake up. Ya, ngavuka, ngavula amehlo and ngilele ngapha kule side, angizange ngishifte neside futhi. Ah, moya ongcwele yo is our protector. Zange ngishifte neside, ngayiyeka ifoni, ngagcina ngilele la ngifunda izwi khona. Mangivula amehlo, nomuntu umile lapha ngase-wardrobe, faka izandla esikhwameni, ungibukile. Kwangathi ngiyaphupha. Into yami ithi u-ex, ngithi ex akasingaka emzimbeni. Ngwavale futhi, umfana wami lo, no, ngimshiye Standerton. Hayi, ngavula amehlo, ngakwata, ngikwatiswa ukuthi abantu abami njengoba mina so benzeni abantu abami. Khanyisa iside lamp, first thing I said, "Ngegama lika Jesu, ufunani la endlini yami?" Wathuka, wasifihla, so ngabona nethi isandla lesaka left. He didn't expect ukuthi ngizophaphama. He was shocked the way bebayiplane ngakhona lento le. You could see ukuthi ube khona endlini lo muntu. Ngizokutshela, ngithi, "Ngegama lika Jesu, ufunani?" Abaleke. Ngisuke ngacharge, ngaya kuye, ngathi, "Abantu abami ngeke baze bafele nangabe ubathintile or whatever, ngizodila nawe umuntu kazana." Angiphathanga sikhathi, igama lika Jesu kuphela. Wabaleka. Sengiyamemeza, ngishaya amabonda, and ama flat wethu asondelene. Mina Asondelene. ngisepassagini, ngifuna ukusensitize laba Abomakhelwane. Ya, ukuthi bavuke. Bantwana vele sebayavuka, bayakhala. Ngiyamgijimisa, "Ngegama lika Jesu, angeke uphume uphila la endlini yami wena, uzongihlasela, ufunani?" Phuma, baleka. Kanti sovulile umnyango, ngizwile la ngithi ngekitchen, uyophuma ekitchen. Ned mangiyobamba umnyango, jika, sikaphethe enye insimbi. Yabona le nsimbi abavula ngazo ama train, angazi ukuthi ubeyisithathaphi, ngaze ngibe nayo lo nsimbi mina ejardini. Sesibanga umnyango manje, uza nesikhali. Kwaba khona into idonsa umnyango, ngoba sawubanga, so ngibathe ngifuna ukudonsa, ngifuna ukukhiya, ngakhumbula ukuthi kunomshudo phezulu nala, ngadonsa, ngashutha, ngashutha nala ezansi. Ngabuyela, ngithi kulabantwana, "Lethani ifoni," ngoba sebavukile. Naba ekamereni, phone ayikho, so yayibona iphethe yakhe, thatha ifoni. Ngithi kulabantwana, "Lethani ifoni, ngifonela amaphoyisa." Fonela amaphoyisa. Mangisakhuluma namaphoyisa, into engaba, you know, 112 slow njani, khuluma namaphoyisa, eventually ngiwathole, saba describela ukuthi ngikuphi, kwenzakalani. Nethi nangisakhuluma, abuye wathi, "Busi." Nakathi, "Busi," ngithi mina, "Kwenze njani lo muntu? Uyangazi mos, futhi intentional." Angeke ahamba angayenzanga lento ayizele. Ugela khale, athi, "Mama, asibalekele ekamereni." Ngithi, "Angeke, sangizofa, angeke sifele ekamereni lo, sizodila naye." Ngikhumbula ukuthi e-college basifundisa ukuthi uma ufuna ukudistracta i-enemy yakho, you must scream, shout, wenza into ezomdistracta while trying to get your way out, uthola usizo. Amemeza, ngathi kulabantwana, "Don't waste your tears, nikhala out of fear. Manje nibiza uJesu. You don't waste your tears, nibiza uJesu, nimemeza nalo mngani wenu wangapha." Ngithi ndlala naye ingane yomlungu. Bathula ngapha ne. Ngathi mina, "Jesu, angisukanga eStanderton ukuzofela la, angeke ngiphume la in a body bag." Ngathi, "You need to show up." Adonsa iplank lilokhu engamathawula ebathroom, ngalishaya manje kuthi ngiyamthusa, and wathuka, wabaleka vele. Nakabaleka, ngizwe ukuthi kudu kudu, uyaphuma, uyabaleka. Sebayavela bomakhelwane, kuvela laba bangapha ephasejini, laba baveli. Laba Naba abaseduze. Yeah, laba ba-close abaveli, kuvele laba esihlukaniswe ipassage nabo. "Kwenzakaleni?" Ngithi, "Hey, singenele umuntu, angazi ungene njani, ngoba bengimkhele ngaphandle, ubuyile." Lethi sakhuluma nabo omakhelwane, kufika amaphoyisa. Nafika amaphoyisa, bafuna ngibachazele. It's when I crumbled, I collapsed, ngahlala phansi, ngaqala ngathuka manje ukuthi kahle kahle yini le benzeka la endlini. Angikhona ngihlala esitulweni, ngahlala phansi opposite itafula, ngapha ifridge, itafula, amafastera. Ngibona ikhethini line play, so ngithi, "Hayi man, sifike ebusuku la endlini, azange sivule amafastera." Ngithi kula maphoyisa, "Ngicela ukucheck." Mangithi fastera likhishiwe. Okay, amaphoyisa athi ngcono siye police station, thatha abantwana, ngizobashiya somewhere egate, ngibacelele khona. Thatha ifridge, shift, esivale. Oh, before that silibone ifastera. Ngithi, "Nali ifastera lalibeke khona." Tshela lo detective ukuthi alithatha, azange alithatha. "Hayi, lishiye, sizolithatha masibuye." Sambe se police station. What we did before siphume endlini, we tried to call my phone. Iringile, azange ayiphendule. And kwafika nala, bafika lo detective namanye amaphoyisa, I think there were four or five. Bamfuna, bamfuna around indawo yethu, iduze ne cultural site, agricultural site. And then nomfula usikude futhi. Bamfuna, bamfuna la, bangamtholi. And I was surprised ukuthi kanjani bangamthola, akusikudala lo muntu aphumile la endlini before kufika labantu. Okay, sihambe se police station. Fike police station, ngithi, "Hayi, ngicela ukuphinde ngifonele ifoni yami futhi, mhlawumbe uzoyiphendula." Asifonele, siku charge office lapha, bayifake ku speaker. I believe if bebefuna ukuyitracer, bebezoyitracer. Bebezoyithola, yeah. Yeah, fonela ifoni yami, ayiphendule. Ngithi, "Ubani wena? Wayungigqekezela endlini yami." Athi, "Hayi wena, umuntu wami wena, siyazala." Ngithi, "Mangabe ngumuntu wakho, wayungigqekezela, shouldn't you have keys or ungifonele ukuthi ufuna ukuza endlini? Nangabe umuntu wami, ubani kahle kahle wena? Why bofuna ungigqekezela? Yini intention yakho?" Ah, lo kakhuluma shonalela ne, uzama nje ukuvala the whole thing. Kanti nakakhuluma, it's like my memory yami was triggered. Yo. I could remember, but I couldn't kuthi ngibe sure ukuthi who is this. Into yami ithi, "I know this voice," but ngenxa yokuthi bengikwatile and ngisathukile, but ngizama ukuthi ngimkhulumise, ngi-engage naye conversation, ngimbuza, ngithi, "Ubani wena? Ufunani lapha endlini?" Ufike into kithi kimi, yazi, moya ongcwele nakathi uzokutshela wonke ama-secret, uzokutshela. Ithi, "Hayi, lo muntu uthunyelwe ex yakho." Ngithi, "Njani?" Ngikhumbule incident ukuthi owafika le Standerton angashongo ukuthi uyeza. Ngabo 1 ekuseni ngezwe faster kitchen, umuntu ezama ukugqekeza. Ngithi mina umuntu ogqekezayo uzama, angazi wayezama ukwenzani. Nangivela ngithi, Why ungafoni?" Lapho sikhiya igate, ulijumpile, wayezenza ngathi udakiwe. Sengikhumbula lokho, athi, "Hayi, ex yakho le." Kanti nomfana wami ushilo masiphuma endlini, bathi uma ubaba lo mama. Yo. My son was 9. Yo. Was very young, but he could tell ukuthi ubabakhe lo. There's no one ongizonda ngaleyo ndlela leyo. I don't have ama enemies azongizonda ngale ndlela to that action. Ngithi, "Hayi, wena uthunyelwe uzibani?" Ngimbize ngesibongo, athi vele ambize ngegama lakho, esibani bani, ndoda yakho. Hawu. Eish. Why? Athi, "Ya, wena wambophisa, wamreport emsebenzini manilo." And incident yakhona, for me it was lousy. I was trying to defend myself. Umsebenzi engikuwo ungifundisile ukuthi udlame alisebenzi, ukulwa noma ngabe umuntu ukhethe kanjani, ungali, uzoboshwa. So into emayithi ngifuna ukuthi simluze soyi-two, it's either uzo resign emsebenzini, azoshiya ugirl, uyayibona. Fonele emsebenzini, ngithi, "Umuntu wenu nangu utshontshe i-extension." It was an extension, bangasi into etheni, and yayintsha vele. Beza vele basemsebenzini wakhe, bazoyibona evidence, bayithatha, bamcharge. That's when he resigned, wabalekela ukuya kwi-hearing. So ngithi mina, "Ongibulawela lokho?" Athi, "Ya." Kanti enye into eyenzeka lesikhathi siloku silwa kakhulu naye le, angiphonya ngesibhamu. Bekunama case amaningi kubo, kuliwa ubani bani uyalwa, ubabakhe uhlukana no stepmother, yabona. Bese athi kimi, no, bahambile bona bayoconsulta, kwathiwa kunenduku yala ekhaya, fanele kuyolandwa eNatal. So I was naive mina, yabona, ukuthi induku ngokweBhayibheli yini? Inyoka, ne. Ngifunde sengipholile after zonke lezi zinto. Okay, ngelinye ilanga ngisavakasha, ngithi ngeke transfer full time endlini, lokhu ngithola lama calls alo girl ukuthi kukhona umuntu ojola nendoda yakho, kanti nguye ugirl. Fika endlini, sengiyaklina ke, hlangane nethawula elingcolile. Mangithi ngiyaklina, phasi kombhede kunenduku beyibekwe so ku headboard, ngaphansi kwe-headboard. Ngikwate, ngithi, "Oh, yiyo le nduku le." Ngithatha, ngihlifize, ngihlifize, ngigoqe ngale thawula, ngibeke lapha azobona ukuthi ngikwatile, ngitholele ithawula elingcolile, ngihlanganisa nale nduku yakubo, kanti angazi ukuthi ngizichathe ne-altar lakubo. And he never said anything. There was never a time angibuza ukuthi, "Okay, sokwatile, uphulelani induku yami?" Wara wara, azange. Nale yasemsebenzini azange akangiconfront ukuthi why wenza into eso so so, yabo, because bekayi-foreman, he had to resign. And lapho sekameet uget labantwana bayi-two, girl beka-electrician, basebenza bonke. Ngithi kulo mfana, "Okay, ungibulalela lokho?" Athi, "Ya, wena wamreport emsebenzini, kwakosa aresign." And umuntu wakhona makakhuluma, ukhuluma ngevoice edek, hamba hamba akhulume ngathi uyakhathala. Le voice ngiyayazi. Ngithi mina, "Manje bakubhadale emalini?" Athi, "25,000." Ngithi, "Okay, asihlangane, ngizokunika 50,000, soyenza arrangement." Ya, angitshele ukuthi uzongithola ngila ematsheni ngakaMagagula ku-outline lokishini, abazi eMhluzi, they would know. Ngithi, "Sharp, ngiyeza." Ya, uze ngale moto yakhe emnyama enamafastera adimile. Umuntu uyazi ngawo. Bekangazi kahle. Ngithi, "Okay, sharp, ngiyeza." Ukhona udetective la appointiwe. Ngi-detective, asimlande phela, hlanganisa icrew yakho. You know that guy, lento yenzeka manje kulama exposure yenzeka ka SAPS ukuthi bathengisa ama case, I'm one of the victim mina, because he knew ukuthi he's dealing with umuntu omanide. Athi, "No, angikwazi ukubiza abantu, i-festive season." Engikwaziyo ka-SAPS, amaboots ahlala a-ready on standby during holidays. Bangaba khona emakhaya, mara people bakhona, abantu be-standby. Okay, ayingithi ngisacela ukuya etoilet, angikhumbuli ukuthi ngenzani etoilet, ngikhumbula ukuthi ngahlala, engikwaziyo ngafika ngahlala etoilet, ngifuna ukurecalla. Ngathi, "Hayi mani, lo muntu ngiyamazi lo." Ngithi, "Hayi man, ngimshiye emsebenzini mos lo muntu." Sekaphumile njani? Hayi, ngibuyele emuva, ngithi ngicela ukufonela emsebenzini, thola omunye ubhuti osebenza ebusuku, ngithi ngifuna umuntu osososo, sekaphumile yini, seka-releasiwe? Athi, I'm not sure, mina ngisebenza i-night shift permanent." No, it's fine. Ngiphume e-police station, ngifike ngiyothatha abantwana la besibashiye khona, ngiyobacelela kumngani wami omunye elokishini esisebenza naye. Mangifika ngimtshele ukuthi kwenzeka leso so so so, cela ukushiya abantwana. Eyi, bayakhala abantwana, bayasaba. Ngithi ngizobuya just ukuthi sokucedelela, ngiphuthe lapha endlini, sibone ukuthi sivale ifastera. Sengiyambuza, "Yes, uphi uso and so?" Athi, "Hayi, lo muntu loyo uphume uphume Friday nge-28." Kanti into eyenzekile, njengoba aphume manje 28 December, ngoJuly mina, before yenzeka le incident, ngifonele omunye ucolleague wami, bengiselunchini, athi u-ex wakho use-ofisini lakabo baba uzibani bani bani. Yo. Hawu, kanjani manje? Ade ngibuye, ngibuye vele, nangifika egeyidini ngiphambene nayo ex, so ngimbingelela, ngibuke so aphume, futhi bekuzo arrangewa nalesiboshwa ukuthi masiphuma nayi ijob ekumele wena. Ene lo baba lo umazi kanjani ex wami? Lesikhathi ngangithuthela lapha kule accommodation esikuyo, ngahamba ngayocela permission, ngathi ngicela ungikhaphe siye kulo baba ukuthi angamangali, iveni yakhe ngizoyibuyisa ngisathutha. Ngazi ukuthi umzalwane lo baba mina, so you must discern abantu othi bazalwane ubamita noma ngabe kuphi futhi emsebenzini, ngoba sispend isikhathi esiningi emsebenzini. Then emakhaya. So yes, you'll want i-association nabazalwane, angithi? Umzalwane. I trusted that man, so ngahamba naye, wammita kanjalo uShanga, ngikhapha, athi, "Hayi Shanga, ungamangali, umama ungicelile ukuthi sikwazise ukuthi even uzoyithola, usabhizi usathola." That's how they met. Okay, so lo muntu lo, sibuye kule case yalo muntu lo, ngibatshele, athi nangitshela umngane wami ukuthi hayi, lo muntu lo urelease Friday, sengiyayibona ukuthi oh, July bek arrangewa this hit. Okay, hambe ngiye police station, ngenze follow up. The way ngangikwate ngakhona, for the sake yabantu abami, ngangisifuna isibhamu and ngasithola. Umuntu engasithola kuye, omunye wayesenza lapha e-police station, wathi kimi fanele ngibe ne-license, nase ngithola i-license uzonginika. Kuleyo process leyo ngafuna ngahirisha u-private investigator ukuthi atrack ifoni yami ukuthi ikuphi. Athi makayi-tracker, first time yavulwa emall, e-shopping complex eWitbank, kunenye complex engase Checkers, yeah, Shoprite, siphithiphithini lapho kugcwele amaPakistan. Ngiye lapho net, mfana wami wasuka wathi wayekwatile yabo, wayidescribe ifoni le ukuthi sifuna ifoni so so. Ngathi mina, "Eish, funa i-second hand man, imaphi amafoni nawo?" Mfana wami wayibiza ngegama, amaPakistan athi, "Hayi no, we don't have that kind of phone." Ngithi, "Why mama?" Inhliziyo yami ibuhlungu. It's fine, sizoyithola. Angifonele futhi lo private investigator, athi ifoni yakho manje seyivulwe eMayfair. Mayfair iku-route yase Piet Retief. Iyabahlula. Into eyenza ukuthi ibahlule, bengifake an encrypted password. Bene fingerprint, ine SIM lock, ine encrypted password for my email, so they couldn't hack it. Why was he after the phone? If you can check the whole pattern yalo muntu, o enye into ayisho epolice station, athi, "Ya, njengoba ungifonela ngiyakubona, ngifaka ama-camera wami lapha ebathroom nalapha endlini, ngikubonile mawugeza uhenga ama-under ikhala so and so." He was lying. Ungenile lo muntu Friday, kusho ukuthi wafikela kami, kwathiwa ungathinti next endlini. Ubuke nje. Ubuke, ubone ukuthi uyakhona ukungena, ubuke yonke into, ungathathi next. So ubonile, wabonile lamakhala wama-underwears eyami nomntanami ebesehengile. Nasifika, ngithi sakhipha lawa awomile, sahenga esifike nawo ngoba sifike ngabo 10 ebusuku. Ngathi, "No, it's fine." So nangilandelela icase yakhona, babuye be-forensic bathi they can't interpret the fingerprints, maningi ama-fingerprints lapha endlini. Ngithi, "Njani?" So you can Exclude ewethu, angithi tholani lawo eningawazi ukuthi wabani. Aphela kanjalo icase yami. Ngifuna isibhamu, ngikwatile. uNkulunkulu angihlalisa phansi, wathi, "Lalela la, I rescued you. Bengibakhomba ukuthi mina uNkulunkulu wezwi lakhe. Mangithi angizeli, angilali, ngisho lokho. Uzwile umprofeti wami utheni? Ulivalile ithuna. Vele bebekuplanela ukuthi uzofa, awufanga. Wathi bayekela kube yibo ababa troubled ukuthi badojana, bakudoja njani wena." Enye into ewayithola lo private investigator maka tracker ifone, ngoba I had to give the possible suspects phone number, but my ex was the main one. Ayithole athi iGPS ithi ngalobo busuku lobo he was just wayesemabhenki. Indawo esihlala kuyo, it's about 1K from the banks. Imkhomba lapha iGPS, ithi wayeme lapha ebusuku ngabo 12 1 makwenzeka le incident. Ngithi mina nginikeze le information ke, ngiyonikeza u-investigator. Athi ngiyasaba because bazongibulala. What you must do, thola investigator yomlungu, yabo, ngizokuxhumanisa naye. Ngithi ayi, sengispend imali eningi, mina anginamali kungimanje. I must look after abantwana, yakubona, sengine responsibility, school fees, transport and everything. Yebo, yena bekasiza into zesikolo zabantwana, so he cut off everything masihlukana. Ngithi I can't afford that. uNkulunkulu athi kimi, "Miyekela. Now you know the truth, miyekela, ngeke akwenze next." But ngenxa yokuthi sasingasakhona ukulala nabantwana endlini, besihlala sisovalweni, abantu abami bathuke imsound nje encane, sebagijimile beze bazo sizothola sesileli sonke ekamereni ngoba bayasaba. Ngaya kwenye security company, bacala banginikeza inja. Ngathi ngicela nabo bazongigadela izinja, zazaba u2 ukuthi just sibe at ease. Nami ngangakhoni, ngase ngihlala ngithuka, ngizobheka eminyango ngathi kunomuntu ozongena. So it took us a lot of process, siya kuma psychologist for counseling, sengiphuza namapilisi okulala. Doctor makangi-ordele wona, I think I would drink one or two. I'm like, "I can't be sleepy. Who will look after my kids?" Ngile ngi-under ilo amapilisi la okulala. So wayehlala inqwaba nje, ngigcine ngiwalahla ngobuningi, ngicabanga ukuthi I must take care. And into engisubuhlungu ukuthi how can a father ayenze kaso kubantwana bakhe? Totally share your kids. And ngathi nangibuka the whole thing ukuthi okay, lo muntu ungenile, akatshontshanga next, uthatha ifoni yami nama underwear. Kahle kahle ubezokwazi ukuthi aclaim into enye. Bengicabanga ukuthi sathi masidivorce, ngamncenga ngathi angayithatha ipension yami because yena bekasa resign kaningi. Waresign makabaleka, abalekela incident ukuthi ngiphonye ngenhlavu, wazosebenza ngapha. Nakafika ngapha eMiddelburg wathenga a brand new truck, wayolanda u-taxi driver le ekhaya, wamqashela iroom, walifenisha, ama-fridge, into angasenzeli zona thina. Ispeed no lo mfana lo, ngifuna ukuthi angabi nama-excuse uma kumele angisebenzele. Guess what? Mfana, itruck wayifaka lapha ku-R35, yaphelela khona, brand new, without me knowing ukuthi uthenga itruck. Ngihleli naye endlini, then ngizoyibona sekayibeke, ingibele ithombe, athi mina ngimbambe ngenhliziyo, nayi truck yakhe enye ifile. Ngithi enye futhi, a brand new one. Athi i-excess ifuna 180,000, so yena he can't afford. Ngathi awasikisi ba. So bekulo muntu loyo ya resign after this one, waresign futhi, abalekela ini lezi zinto azenzile. So manje ukhona, sihlala naye elokishini, siyabuka, so lo. But God, mina engifuna ukukusho, kuningi okwenzekile, abantu bebadlala ngami, bangihlukumeza. God dealt with them and abanye babo, they die. You know why, babu Dlamini? Izwi lenkosi aloqamba amanga. Makathi uNkulunkulu okugubhela wena umgodi, kuyongena wena. Nabagubha umgodi ukuthi uzofa, akandluli la ubusi, bese bayafa. Omunye wazathi, "Hayi wena, kusho ukuthi uyaloya." Ngathi angiloyi, abantu babulawa amagama abo. That means they wish me death. The same baba lo oba arrange naye this hit, azange ayidle ipension yakhe before aqeda unyaka o 2 years, azange ayidle. Hey madoda. Amthatha uNkulunkulu. So I would tell people, not out of ukuthi ngiyabathusela, but just a warning: ungangisukeli mina. I'm a good person. Abangaziyo, they will attest to that. I'm a good person. Abantu, they will think sometimes ukuthi I'm a fool, I'm stupid, yakubo. And enye yezinto ezangihetha, babuDlamini, ngokushona ubabami ke, the alleged father wakaThwala, makuloku kuvela le ndaba, ngoba ekhaya ngabatshela ngathi kunento esososo, umamami kunobaba othe, and mangibuza umama uthi ezange baphathe kahle, kwaba ngazathi mina ngifuna lo baba. Ngathi angimfuni, bengamazi kwa umama, bengamazi, ngikhuliswa ugogo mina. So ubabami, ngikhule uthwala, bekangangithandisisi. Nami sengimdala ngi-understandile ukuthi wayesola naye ukuthi hayi, lo akusumntanami. But eventually, yo, that man loved me. Babami, he was my defense system. Bekangithanda. Mangishayekile, I would say, "Angizame lapho." Waye-drive ama-taxi, yeah, long distance. I would come nala ePretoria or kuphi kuphi, ngithi ngilapho, I'm around, athi woza la. Angifika uzongidizela, ngiphi imali. So he loved me, but unfortunately what happened ngokushona kwababami, angizange ngikuthande, because kunomuntu wasefamilini yasekhaya kaThwala, thanda angazithanda imali, uthanda kuba relevant nje ngezinto ezingasi right, lokuthi makuthiwa wakaThwala ungana family, uzokubutha. Nakufanele ushadise, uzokushadisa, unjalo. So ubaba wala kaMsiya, one of the brothers, bekana washonelwa unkosikazi, ngathi first born yakhona, wathatha ugirl wesibongo sakaThwala. Ugirl beyangana family, so ngoba bayamazi lokuthi uyasizana, bayabuya, wathatha kamalobolo walentombazana nakulotshola. Unfortunately usisi washona. Nasashonile laba, they had the nerve to say fane bagezwe, agezwe lo, and azogezwa kithi. Yethi ngabahambela, ngathi ubhuti wenu uthe so so so. Ngithe makuyumama, umama wathi vele nguye ubabakho loyo. Nina nithini? Yazi nithini? Bathi siyayazi indaba yakho thina. Ngabahambela bonke bosomabhizinisi ningilapho, umunye beko principal. Ngathi okay, ningisiza njani? Ngoba mina ngifuna umama ayokhuluma iqiniso ekhaya, and nina fanele niyohlawula. Akusinto ukuthi bayaboshwa, but the way labantu bebangiphathe kahle ngakhona, bebangadeserve ukuphathwa ngalendlela le family kaMsiye baphathe ngayo. Ngathi mangitshela u-aunty ukuthi ngithi angithandi lento, babelwa, hayi, wena ufaka indabeni ezingahlangani. Ngathi but you know, I told you ukuthi kwenzakalani ngalabantu bakaMsiye. Why nithi nizobavumela benze umsebenzi? Bawenza umsebenzi wakhona. Akuzange phethe isikhathi singakanani, baba waqala wagula, wagula. When we discovered ukuthi uphethwe yini, passed away. So abantu bayithembile imithi, usho njalo uMose uthi abantu bathemba inkalishi ezinamandla, kodwa thina sithemba igama likaJehova. Laba bebathembile imithi, bathemba into zabo. Into ebuhlungu ukuthi angithandanga indlela ubaba amafe ngakhona. He was not a sickly person. At the go was nurse discover ukuthi i-cancer le la kuhlangana khona umphimbo nesisu, I operate. He couldn't take it. Sengu I was hoping ukuthi uzoqala ichemo. He lost me. But okukhulu engizokusho ukuthi no matter what, mina I've seen God, I've seen God. Omunye umngane wami akhuluma as a joke, athi wena u-die hard, nengithi hayi, vele nguye, I'm die hard really. Mina I'm protected. Eyami ingilosi lengigadayo, hayi, it kills. Baba, you must not come for me or my family. You will die, and you will die twice, you will die twice. So ngizosho ukuthi I can only brag about God. Kuningi uNkulunkulu angenzele kona. Mina ngiqale kwa nursing as an assistant nurse. Now sengu ne degree ngokusizwa uNkulunkulu, and I could see ukuthi hayi, mina ne degree ngihlangana phi? It's the grace of God. I would focus on that. Abazalwane or abantu uma sebashayekile, they will opt for utshwala. True. Ba opt nje for a promiscuous lifestyle, you know. True. But I chose my focus. I said, "God, ngizofunda la, ngiyakhonza, ngifuna ukutholakala ngisehlazweni." And yazi benzani? After ngitry commit suicide, ngifonele umntana asekhaya after sengirecoverile, athi, "Hey, usibari wendoda yakho bekakhuluma etshwaleni lapha, asho athi kaLevi bathi bawuqambela amanga kubabugumbi ukuthi wena njengoba bowuzibulala, bowuzibulala ngoba le ndoda ikubambe ukuthi uyajola and uyesidakwa somuntu." Ngaze ngibuthinta utshwala mina, ngaze ngimjolele lo bhuti, uyangazi ukuthi ngisindisiwe. They were trying to tarnish my name. Elinye ilanga sengiyaye ekhaya, ngiyambona ubaba, angitsheli baba, athi, "Yesishana, yazi uzile uzibani bani bani usibari wakho azongitshela." Lesi sikhathi umuntu kwaziwe enkonzweni ukuthi uyi-elder, kodwa uhlala ematshwaleni. Kwaba nobunye ubufakazi, intombazane yazomreport ukuthi uyayishela ku-Facebook. Those people nje abagreedy. Noma sihlukana, izinto zakwami mina ngitholanga nix, futhi angikukhaleli, kodwa zazi tholwa yibo. It's fine, that was not enough for them. Bafuna ukungimoshela ke manje kubantu because bathi washo wathi, "Hayi, siyazi ukuthi babugumbi uyamthanda, sifuna ukuyomosha." Kho kuyena. Ya, angitshela umkhulu, athi, "Hayi mkhulu, ungaworry, ngizwile before bazokutshela ukuthi bafuna ukusihlukanisa mina nawe." Sihlala nomkhulu, sixoxa, sithola izinto engakwazi. He was like he was a father figure to me and he was so loving and welcoming, the way bekathanda khona. I hope nizwile noma angasekho ufakazi babantu, the way he was a giving person. He was that generous person, baba. And one thing I can remark about his passing, I did once made a clip ne ngayo, but I felt ukuthi ayihambanga kahle. I saw a vision ngo-2018 after bangihethe enkonzweni. Ngiyacula ke mina, awu, masicula bekuyinkonzo yabo, lo baba lo avela yeka i-keyboard, angibuka, uyaraza. Wonke umuntu ebukile. And can you imagine, mina uma ngizofika ngimoshakelwa lo mshado kule 3 years, 11, 12, 13, ngizange ngisakhonza assemblies, yabo, lokuthi uzothi ama friends lento kungadiseni, athi, "Hayi, lena amaloye esichitho, asambe senkonzweni, yabo, pastor wethu wenza deliverance." Ngaphuma kanjalo assemblies kulo 3 years. One time afikile babugumbi kuyi change of pulpit, afike athi, "Ngikufunile sishaka, ngikubonanga." Ngimtshela ukuthi, "Hayi baba, mina ngikhonza la ekhaya, if ngize sanetona lesa." Ngaphuma kuma ministry, azange asho next, just smiled, wangibuka, wasmile, kwakungazathi, zosha wena." Nangicabanga ismile sakhe nasezinginetha, kwakungathi wayethi, hamba, sawubona ngawe." Zanginetha kulo 3 years ne, but I was like Jonah kulo 3 years. Jonah nabaxabana noNkulunkulu, babanga ukuthi akayoshumayela abantu baseNinive ukuthi bangabhujiswa. Yena into eyimkwatisa uJona ukuthi uyazi uNkulunkulu eventually uzobaxolela. Into yayibangwa angafuni ukuya la thunywe khona. So wancamela ukuthi aye Tarashish, walahlekelwa imali, wajijelwa lapha kwi-fish for 3 nights. That was me for 3 years. uNkulunkulu wayengibambe ngefish. Ngibuya assembly, sengibuya after kwi-memorial service omunye ubaba esisebenza naye, mangihlabelela, ngithi yithi sihlabele i-memorial service behostwa yithi khona laba assemblies. Umoya ongcwele athi kimi, "Naba abantu basekhaya, buyele ekhaya." That's how I went back. And mangicala ngibuyele ekhaya, izinto zami zaba ngcono. Ngangu credit bureau, ngiku debt review, I couldn't do anything. Anything. But ngakhona ukuphefumula, ngathola indawo very affordable. uNkulunkulu wangenzela impilo yaba easy. Ngibuyele kule vision yami ngo 2018. Sebangihethile ke enkonzweni ne, bangathi shush yo, kwavuka ivow engayenza nangibuya, ngathi, "uNkulunkulu, angiphinde ngihambe ngamane ungibulale," because God set me down. What's so right Olili wathi, "Loya miyekele, uthola umaqondana. Angithi wena ngoba bowungadli imithi, awukho estyleni. Bayekele, ngizodila na." Wathi wena ke wangimikisa ku Matthew 6, the Lord's Prayer. Ngawufunda, athi, "Funda futhi." Wathi nawuthi, "Baba wethu esezulwini, malingcweliswe igama lakho," usho ukuthi uthi wena uvela as a young infant, a young innocent baby, uthi awuveli wena onezinto eziningi, independent, okwazi ukuzimela. Uthi uvela urely kimi. Uthi bese uthi, "Give us this day our daily bread." You must have fellowship with me through prayer, through reading of the word. Bese uthi usithethelele izono Oh zethu madoda. njengaloku nathi sibathethelele. Angabali ngathi, "Wo uNkulunkulu, yima kancane, ngithethelele uX angenze 1 2 3 4 nefamily yakubo." Wathi athethelele. Ngathi ngithethelele le ntombazane omkakhe eyenze 1 2 3 4. Thethelele. Ngazi ngababala, ngazibala, ngazibala. Ngathi there was a time ngiphelele, wakwahamba uphelele upetrol endleleni, ungazobemeza abantu. Hey madoda. Ngathi ngibaxolele, bathi xolele. Ngathi ngike ngaba nesikhathi ngifonela abazalwane. Mina benginikele ebandleni nasakha thina, benginikele kwazi ukuthi ume 10,000, 5000 ekhaya. Bathi kimi, "Siyazi ukuthi unikele ngezumbulo, mara ukwazi usiphe thina la endlini." I didn't see anything wrong. Angifuni uqamba amanga, kanti iyarekhoda kuNkulunkulu, irekhodile already as an error ukunikela kwami. Lesikhathi sengishayekile, ngibafonela abazalwane, bathi, "Ah shem, sorry." Kuyakhona uyi-one wangifakela or R50 or R100 esinkwa sabantwana. There was a time I had to stop paying for my car. Ngithi kwi-garage, "Come and take your car, I can't afford it," ngoba nawuthi uyabuya ninini la sela khona, sebangikhiyela ngaphandle nabantwana. So athi baxolela. Ngithi u-anti wami nobaba omncane wami laba bakathwala, anti wathi ngeke, oh, ubaba omncane wathi ngeke le moto idliwe. Wayosurrender partial of his pension, wayesebenza ebrewery. Wangithumela 30,000, wathi hamba ubhadala imoto 3 months, zobona enye wenza. Anti wangithathela i-loan after that obekayicleaner. Ngathi njani ngixolela abazalwane? Wathi, "Kanti wena bowunikelela ukubukwa na? Bowunikela kulabazalwane or bowunikela kimi?" Bathi bowunikela kimi. I had to repent. Ngathi ngiyaxolisa, but don't expect anything kubazalwane, abakukweleti. Nawunikela usuke unikela kimi. Nangithi jikijela isinkwa ngapha, uyosithola ngale, ngisho lokho bakukweleta abazalwane. But okay, I repent. Wathi lo mthandazo bese athi ungasingenise ekulingweni. Wathi uma ungashongo njalo, you're saying wena usteering wena, whatever comes your way uzoyimela. But mawuthi ungasingenise ekulingweni, you are saying ngidepende kuwe uNkulunkulu, ngithembe wena. That's why imoto yami mawungayibona ngipersonalizile, ngithi, "God, ngithembe wena." Mawu-interpreta, it's a Hebrew word elithi yada. Ngisho ukuthi, "God, ngithembe wena, ngithembanga omunye umuntu, angithembanga isalary, angithembanga," because angiphili ngesalary. Wena. Ngiphila ngoNkulunkulu mina. Ngeke ngithi mangibala ngithi ayile iphelile mos, then ngifike njani ngapha? It's God. So God corrected me ukuthi ifamily yami, I must take care of them. Mangiyopledge enkonzweni, fanele ngiqale ngipledge. Bangabe kune pledge ye5000, fanele ngibone ukuthi ngizoba nayo na, ngoba fanele ngiqale ekhaya. So I started recognizing ama birthday wabo. One of the things benganaka ama birthday, bengaba celebrate. Ngenankinga nje. Uyakubona, benganankinga futhi ukuthi ha vele akusinto celebrateayo or and just to say, "It's your birthday, happy birthday," kube into yethu intimate. Bengakwenzi. I started checking ID number ka-aunt. U-aunt ubirthday ngo-10 January. Lo bethina besihlala celebrate enkonzweni, nakuthiwa ubabgumbi wenza 10 years, 50 years, I would be hands on, but I wasn't aware of this one. Of this one. And nabo inzalo ekhulele lapha kaBhengu, but abakhonzi ngama reasons wabo, but I don't blame them. It's not my place. They love me for me. Aphenduka bazothi ungasingenise ekulingweni, kepha usindise enkohlakalweni. uNkulunkulu wathi, yabo le deliverance boyifuna for 3 years phela, nayo la kudliwa khona utshani, ngajika khona mina. Hambe nama-document bawathandazela, marriage certificate ney'thombe zendlu ngangifuna ukuyithenga. Wanyamalala nethi naceda ukungithandazela loya mfolweni. ENigeria ngacishe ngafa mina kuleya group leya. Iyawela ubonda. I was supposed to be part of that group. Ngase ngiyitholile iletter phela ka-TB Joshua, bowulinda uzuthole i-invitation letter efana ukuye embassy, uyo-applyela i-visa, nani nani. I then I couldn't afford a simple loan. I couldn't afford yaka 20,000, 30, couldn't afford. Kanti uNkulunkulu wenze ngamabomu, ungisave ukuthi ngayofela lapha. So mangibuyele Assemblies, uNkulunkulu wangisave. Right, asicede lo mthandazo. Sure. Bese athi usisindise enkohlakaleni ngokuba umbuso ngowakho. Athi yimi uNkulunkulu inyama yonke, kingdom ephilayo yami. I had to repent. Okay, bese ngibona le vision ke, sengidubile ne. Ngathi okay, angizi ukuya enkonzweni, angiyi kuma ministries. Ivow engayenza, ngathi angindawo. Sengihleli, bengihambisa abantwana enkonzweni, ngibuye ngixolise, ngifike ngilahla. 3 October ngilele, phaphamile ngabo 3 ekuseni, ngayi-toilet, ngabuye ngalala. Ngibona ivision, ngathi ngisenkonzweni, inkonzo yabomama, sizonikela. Usually siba ney'nkonzo za-local, bomama bayiphethe imali bazonikela. Mina ngime lapha epulpit nalaba baqoqa imali, but la into engayinothisa, kuyaphithizela la, siphithiphithi, baze bathi ningalethi ama-coins, cela ukuthi ninikele ngamaphepha. Sebayenzile ibox eli-round ukuthi nje just twist it, ufake. Ngithi nami komunye, engicela ungiphe, ungitshintshele lama coins, ungiphe amaphepha, fake. Bese ngibuka labo mama bayeza, bayacula, bathi ewe lowo, ewe lowo, but bayicula in sadness. Thi mina kwenze njani? Waye labafazi baset bezonikela, bafika bayanikela, bahlala phansi. Into ithi yes, abantu bayiphethe imali bazonikela, kodwa abayinikeli from the From their heart. From their hearts. Bayanikela ngoba kuthiwa uyafuneka. Bese nasiceda ukunikela lapha, kuba nomama kubiza ubufakazi. Lo mama uzofakaza. Ngifuna ukuveza indaba yamkhulu, relationship yami nobabugumbi nokuhamba kwakhe. Bengekho aware ukuthi ngiyawonishwa. Lo mama eceda afakaze, athi uNkulunkulu ungibusisile, bekahlala emkhukhwini, bekaswele. Now umbusisile, unomuzi. It's like ube ne breakthrough. So uzonikela ebandleni ngesitofu samalahle. Yambona unumber 7? Yeah. Athi nasi isitofu number 7, ngizonikela ngaso. Nalesi ezinye, esinye siyi2 sine hood. Okay, bese kunamabhodo ayi3 webronze. Khona u-large, medium no small. Athi makakhuluma ngalamabhodo awakhomba, mangibheka usmall uyakhuphuka, uthi uyavuleka. Kube khona no medium, mangilibheka to confirm, yabo. Naye uthi so angisazi siphi le scripture esikhuluma ngokuthi ngabona amabhodo webronze encithakalo athele emhlabeni. Angisazi sikuphi. That's the interpretation yalama bhodo. Oh, ibona la, yeah. Yes, okay. Bese bathi kimi ngicela uyosilungiselela ibraai, umama lo arrangele ibraai, sicela usilungiselela umlilo. La bengikhona epulpit, angibengazi mina ukuthi kunomnyango ophumelayo. Bekuhlale kune draping, angithi, lapha stage. Kodwa on that dream ngawubona umnyango, ngaphuma kulo mnyango, ngahlangabeza itra ivan encane yathulula amalahle. Net nayiceda ukuthulula amalahle le van, umnyango lo ngemva kwami wavaleka, kwehla izikhawu zomlilo, ama sparks la, purplish, bluish, yellow, yabo, aba around me, kodwa azange angishisa mina. Ngithuke, ngithi ngizosha. Mangithi ngiyazibheka einyaweni, angigcokanga izicathulo. Ngithi ngifuna ukubona ukubuyela phakathi, umnyango sovalekile. From there kwaphela, kwasuka lo mlilo, leyikhawu zomlilo. Kwakungathi khona umuntu odrayisa ikhanda lami so ukuthi libhekise esibhakabhakeni. Ngabona amafu ahlangana, speed, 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 kwakhandeka ubuse behashi lalunophondo la limbethe. So kwathiwa leli hashi lasebukhosini liza liyagijima. I could hear the sound, liza ngamandla, lize emhlabeni. From there futhi ikhanda lami lashiftwa so on the other side, ngabona ikhanda lomntwana. Lo mntwana bekaset Or before ngibona ikhanda lomntwana, ngithuswa yilezi zinto engizibonayo. Ngibone istepis esi-spiral esikhuphuka so. Nasifika so, it's like a cloud, sime ngathi sandla la kune entrance. Kunabantu abahleli la and they're so happy, baya-wave. Omunye uhlelele ngapha close to the door. Umama upregnant, ume ne-toddler la. Nale toddler la ngiwavela so. Lo mama ngabona isisu sakhe sivuleka kayi 3 layers. I could see the baby inside. Even the in, le, le, in, le lo mntwana ongaphakathi esiswini was happy, angiwavela naye. Waceda kwavalwa futhi, 1 2 3. From there kwangena owokugcina, wavaleka lo mnyango wefu, lahamba ifu. Malihamba lefu, mina ngithuke, ngithi yini lento engiyibonayo? Ngithi yazi uyi-one umuntu ozongichazela lento le, babuGumbi. Ngibuyele phakathi, ngimfune. Uma ngimthola, ngimthola use-ofisini lakhe. Ngithi, "Baba, yazi khona into eyenzakala la ngaphandle, ngicela uzongichazela ukuthi yini." Athi kimi ubabuGumbi, angangibheki nokungibheka emehlweni futhi ubaba, athi, "Angingikhona ukuza sishange, ngibhizi, ngilungisele ukuya eDurban, ngiyoshumayela khona, so ngi-arrange indaba ze-transport ne-accommodation enyakuyo." Meaning of that, remember istofu number 7? This was 2018. Baba ushone 2024, ne? Okay. Is it 24? Ay, 25. Shone last year, baba. Okay. So uma ubala from 18 to 25, it's 7 Seven. years. So njengoba wayethi angeke khona, wayengivalelisa. uNkulunkulu wayengitshela ukuthi in 7 years time uzohamba, but I wasn't aware, I wasn't clued up. Ngi-understande le vision after babuGumbi sekahambile. Sekahambile. Oh, okay, it's seventh year, 2025. Okay, bese ngiyaphuma, ngiyamshiya ubaba, ngi-interested kule nto yangaphandle. Mangifika ngaphandle, sekuvela ikhanda lomntwana. Lo mntwana ubheke phansi, he's so sad. Kuvele izwi ngaphezulu kwekhanda lomntwana lithi, "Repent and receive the Son." Why ngirepenta? Ngithi ngiwila, ngisakhonzi, ngiyazilalela endlini, ngendaba zenkonzo ngifuna ukuzwa next indaba nje yabazalwane ngoba ngihethile. Then nangithi nangiphakamisa isandla in repentance, asmile umntwana. Then he reached out to me. Baba Dlamini, kwakuphuma ngathi ifu, into engabambeki, yangigcwalela so. And then abantu aba around me, they started noticing nabo nabamamukela lo mntwana. Lefu liyabehlela, liyabehlela, liyabehlela. Abantu abaningi sebagcwelele ilefu, ligcwele phansi. Ukwabona lama clips bathi kuwe if la roll, bekuyinto enjalo. Okay, bese futhi ikhanda lami ngizwa kuduma tu, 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 tu. Kube khona ongithenayo so, ngizwa umdumo, ngibona umnyango wetrain uvulekile, yaduma, yazi, goods train. Saw it. Kube khona izwi ithi, "Ibandla lami libhizi ngemali, they don't care about the souls. Ufuna ukubuya, but they are not ready, they are not ready." Yaduma le train. Uma ngisalele lokho, avele wanqamuka ubuthongo. Avuka. Ngikhumbula every detail yakhona, the way beyi intense ngakhona that dream. Ngitshela omunye ugogo, athi, "Ayi, hamba uyisho enkonzweni." Ngaqala ngayihlambulula kucala ukuthi bazalwane nabengasakhonzi, ngihethekile, nganqa 1 2 3, but manje sengi-right, ngibuyisene noNkulunkulu, but kunento so ezinye zezinto ngizi-understande ekuhambeni kwesikhathi ukuthi le vision, oh, nayi lento le, oh, nayi. Okuningi kwayo cishe sekwenzekile, kwenzekile. Nale mali kuthiwa hayi, lama coins ngiyibonile nayo yenzeka. Kuthiwa la kulesitulo kuzonikelwa amaphepha, cala ngo-10 rand, so so so. Ngathi, "Ye uNkulunkulu." Angirealize le yakababa, le yakababa kumbi ngiyibone after. That's how close we were nobaba. But above all, ah, uNkulunkulu man, mina ungiphethe kahle, babudlamini. Ya, kube khona ikhathi ezinzima uthi ukuthi mara uNkulunkulu uvume njani? Why would you allow this, especially ukulimala Happened. ngiyintombazana, worse? Lokuthi kuzothiwa ngikhipha isisu njani, uNkulunkulu bathathe, uvume njani kuthathwe the pride? uNkulunkulu ungiphendula, I think answer ngithole this year, mhlambe ngingamuzwa athi, "I saved you. Ubani beyangasurvive le blood loss that you went through wena?" Mangithi ikhanda ama size wekhanda lomntwana, three of the blood clots, bese kuba ne gushing of blood after that, ithi bozo survive kanjani? But it's me. Enye into uNkulunkulu angenzele yona, awu, normally yabo lokutefa phambi kwaNkulunkulu, ngithi, "Hayi, uNkulunkulu, angikweleta. Uyangikweleta ukuba mncane, yazi mina ngi-enjoyanga ngimncane, ngi-enjoyanga sengishadile. Hayi God, you owe me." Wathi, "Asicale la, chapter 1, angikweleti. Look at you, look at your ID number, they don't match. Mina I look younger than my age. Ngi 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 age very slow. If ungathi guessa manje age yami?" Ngike ngakuzwa nalaphana usho indaba ukuthi, okay, ngiyeke ukugeza. Oh no, awuthi ngigeze, ngiyeke le calculation before ukuyenza. 50 something. 50 something. Yeah. Yeah, you guessed well. But abaningi they under. Yeah. No, I think into engenzayo, into engenza ukwazi ukugeza, ngikuzwile laphana uthi ngo-1992 you were 18 years. So yabona. Yeah, ayibambe lapho. Yes, ngibambe lapho. Yeah, abaningi bazongirate la late 30s or mid 40s. Exactly. Ngithukile nami ngisho nje ngathi, "Hayibo, 92, you were 18." Yeah. I was like, "Okay, it's fine, let me follow up." Yeah, I'm Ngiqhubeke ngilalele. 52. I'm 52 manje. But uNkulunkulu ungigcinile. Yes, izinto zami eziningi zihambe zenzeka slow. But uNkulunkulu uhlala ngireassure ukuthi awuzange uhlanye. Could have been no. Kuthi amaphepha azange ngife. I've escaped death. Futhi I not me. God saved me from death. I didn't escape death. God was like, "No, not this one. Not for the grave." Kuningi okunye, yeah, ngelinye ilanga sokuxoxa. But buningi ufakazi enginabo ngoNkulunkulu mina angisave. Mama, uNkulunkulu siyambonga kakhulu, siyamdumisa for the gift of life, kakhulu kakhulu kakhulu. Ngithanda ukuthi before sivale, kunomuntu othola ukuthi naye is experiencing kind of like the same thing. Maybe ukubabhanqa bonke, yini ongathanda ukuyisho nokuyigcizelela kumuntu odlula kuleli bridge lelo wadlula kulona? Okay. One, I would say i foundation yempilo yakhe ibalulekile. The foundation is Christ. Thina siyinzalo kaKristu as ordained. So noma ngabe, okay, ungafambula kangakanani, uNkulunkulu akayekani. Ah, he's a faithful God, akale akayekani. Now umhlabeleli wecilo ngathi noma ungilande nginhlupheko ngokubonga. Yeah, he has done that with me. Angibuyise kuma decision wami are wrong. And nasomthathile uJesu njengenkosi nomsindisi, never doubt him. Yeah, he's your protector, he's your provider. Mina wangenzela umusa ngathola umsebenzi lesikhathi sa apply ngo Z83, ufika umshiye lapha office le clerk. Kwathiwa uyabona ngakanani? Hey, we will see. But uGod wangenzela umusa, mina ngase ngiqala i-teaching first year ngo95, nabangibiza esibhedlela. I dropped out, ngathi, "Hey, kungcono ngiye kwa teaching. Ngiye kwa nursing." Kwanesinye. Because lapha ngizohola. So that's the grace of God. So uNkulunkulu ma icebo lakhe lingekho la ukhona, uzokususa. So ungahlali endaweni futhi, ngoba uNkulunkulu uzokunika ama red lights. Kulama relationship esingena ku uzowabona. So don't waste your time thinking ukuthi umuntu uzoshintsha. Only God can change inhliziyo yomuntu. That's right. Uzasha athi nguye okwazi ukukhipha inhliziyo yetshe. Can you imagine? Yetshe inhliziyo la ku flesh, faka inhliziyo kamoya. It's only God. So thina kwethu asimhlalele uNkulunkulu, simkhonze. Noma kunzima kangakanani, hlala kuJesu, ungasuki kuye. That's right. If it takes ukuthi uhlale endleleni, uhlale emthandazweni, mina lifestyle yami irotate lapha. Omunye wathi, "Wena Jesus freak." Angiyazi into bani leyo. There's a story nayi behind that I can tell you about these people, bathi bazalwane. If we can still go on, maybe some other time, i-journey yami ngoku-experience kaningi. Mina sengizihambela ngiyi-one. I don't mind to drive to KZN. Alone. Emsebe alone, ngama-fake engiwa-experiencile, abantu bathi bazalwane, they almost killed me, if kuyavumeleka. But sexoxa ngelinye Leyo ilanga. Idinga isikhathi, session yayo yodwa, siyibambe siyodwa. But nje anyway, thank you so much, mama. Thank you so much for coming and sharing the journey of your life with us. Siyabonga kakhulu, mama. Thank you so much. Ngiyabonga nami. Use mama, uma kuthiwa na umshado omunye, usengawuthatha? Yo, umshado omunye, yo, one, ngiyafisa ukushada mina. Ngiyakholelwa emshadweni ongcwele kwifamily, but I've got my specs. One, indoda fanele ibisindisiwe, ngiyazana noNkulunkulu, and angeke ngimvume nje, ngiyothandaza. That's Ngiyothandaza, ngimbuze uNkulunkulu ukuthi nguye lo wona uma ufikile uvela kuNkulunkulu, nami ngisho na kanjani, thumbs up, ngiyaya. Perfect. Bazalwane, siyabonga kakhulu bazalwane lapho emakhaya. Don't forget that we are meeting in Soweto, Dlamini Multi-Purpose Hall, under the theme that says the latter glory, glory of the last days. I am extending this invitation to you all. 2031 October 2026. For more info, 0788 417 844. Besihleli naye ke lapha umama bekade esilandisa ngohambo lwakhe lempilo. Sithemba ukuthi bafowethu lapho ukhona ukwazi ukuthi ucoshe kuyona le testimony, khona okwazi ukuthi ukubambe nawe, ozokhona ukuthi apply in your life journey, because lolu hambo aluqondanga nje kuphela, kodwa lidinga umuntu ozoba ne-strength kwazi ukuthi ahambe kahle kule ndlela. Angazi noma ama-socials unawo, izinto ezifana nama-socials? Yes, ngikhona ku TikTok, nguyada. Yada on TikTok? Yes. Facebook ngibusisiwe Vala Sishange. Yes. Ama-socials wakho lawo? Ama socials wami. Bafowethu, sibonga kakhulu ke. Mina ST Dlamini kuzona zonke nje. Mawubhala nje ST Dlamini uzobona, noma ngabe yiphi lonayo, ubhala nje ukuthi ST Dlamini, la uzosithola khona. uNkulunkulu makanibusise ke, sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you, God bless you, God Amen. bless you, God bless you. Amen. Yabo. Wow. Was it that long? This was good. Oh. This was good.